Ngiyaphila, ninjani? Ngiyabingelela nje kubona bonke abakhona emithingini namhlanje. Sisazoqhubeka no part 4. Ilokhu idonsile lama parts lawo. Umlando womuntu nemvelo, soqhubeka nangemthetho futhi sidlulele nakokunye okuyimibuzo eyagcine ibuziwe abantu bakithi, siyithatha kancane-ke. Ngizocela nje ukuthi sibe nesineke ngoba manje eyi lolu daba esiphezu kwalo luyinkinga kakhulu and asikwazi futhi ukuleqa noma ukukha phezulu. Kufanele nje sibe nesineke uma silichaza, siliqale phansi sinyuke nalo kancane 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 kancane. So ngiyazi ukuthi imibuzo iminingi evivile esiyijahile, kodwa kancane kancane nje solokhu siwancenga kancane soze siwaqede. Kwashiwo njalo nesilwane lesiyana imarasi saze saqeda ngolimi, silokhu siwancenga kancane nje, siwancenga kancane nje. Hhayi, azaphela, nathi sokwenza njalo-ke, siwancenga kancane size siwaqede ngolimi. Ngiyabonga mfowethu. No, without ukuya le nale, ngicela ukuthi ngenze nje i-preview encane yokuthi mhlampe egcine last time sikhulume ngani. Now, ku-part 3 sasikhuluma ngaye umuntu nemvelo, ukuthi uhlobene kanjani umuntu nemvelo. Now, kwangenwa kwimithetho ewu-12 le eyayigunyaza umuntu ukuthi ahlangane nemvelo. Komunye nje yemthetho ngizosho nje owodwa, cause ngeke ngikwazi ukuthi ngirecap yodwa, ngizosho nje owodwa. Owokuqala nje umthetho owawuveza ukuthi umuntu nemvelo kumele kube khona ubunye. Kahle kahle loya mthetho wawuveza ukuthi wena nemvelo nimunye, and uma usubhekisisa futhi, ingakho imvelo kuyiyona ekwazi ukuthi iku-recharge. Sengisho ukudla okuphuma kwimvelo, ukudla okutshaliwe, ukudla okuyimilelile nje esikudlayo thina abantu, imvelo iyakwazi ukuthi iku-recharge ngobani? Wena nemvelo nimunye. Loya mthetho wakuveza futhi ukuthi konke okubonayo, like njengoba oku-physical noma okubonayo kwimvelo, kumunye, divine oneness, kumunye ngokukamoya, right? So imvelo nawe nimunye, ingakho iku-recharge, ingakho imvelo futhi ikwazi ukuthi ikulaphe, ingakho futhi imvelo ikuwe. Ngiyacabanga ukuthi ke sabona ey'nsukwini, sibona iy'thombe ukuthi hayibo, isandla sakho sibuye sifane nani, ngisho ngaphakathi kuwe ubuye ufane nezinto eziyimvelo. Kuningi okukuwena physically okufana nemvelo, including iy'nwele zakho zifana namahlamvu esihlahla. Ukusibona isihlahla amahlamvu aso kusuke kuyiy'nwele leza kahle kahle. So wena nemvelo nimunye, and ingakho futhi noma usudlulile emhlabeni ubuyela kuyo. La khona sekuthiwa inhlabathi ayibuyele enhlabathini, umphefumulo ubuye la wavela, ngobani? Wena nemvelo nimunye. So lo mthetho ubugqugquzela lokho ukuthi ngokukamoya imvelo imunye, into eyodwa. If sibhekisisa ngisho emasontweni, into ehlezi ishunyayelwa yini? Ukuthi bani munye, because vele imvelo imunye. Ngisho emndenini into eshunyayelwa yini? Ukuthi bani munye, because vele nani as abantu niyimvelo. So kubalulekile ukuthi nibe munye, ngoba spiritually kuyaphoqa ukuthi imvelo ibe munye. So kwakuwumthetho loyo wokuqala owavela ngaphansi kwemithetho ewu-12 yemvelo. Kwase kwahamba safunda nama-principles. Ama-principles iy'miso. Iy'miso-ke zaba u-42 zona, sayifunda nje one by one. Mhlawumbe nje ngizofunda eziwu-5 just uku-highlighta nje, njengokuthi angenzanga isono, angintshontshanga, angimqalekisanga noma ngamthuka uNkulunkulu, angikhulumanga amanga, angihlobonganga, angikhulumi ngokudinwa. So amanye ama-principles lawa noma iy'miso ezingaphansi kwema-art ekuyizona ezisibuyisela kephi? Kwimvelo, ekumele ukuthi sizi-adopt ukuze sikwazi ukuthi sibuyele kwimvelo. So akhona-ke namanye ama-principles kuze kuyofika ku-42. Sabe sesiqhubeka, kwavela futhi ukuthi kubalulekile ukuthi si-connect nemvelo. Kanjani nakwaze kwavela ukuthi kubalulekile nje ukuthi uhambe ngonyawo uconnect nenhlabathi, ngoba uyimvelo wena, nenhlabathi iyimvelo. Kubalulekile nokuthi ushiye iy'nwele, nendaba yey'nwele yathintwa ukuthi iy'nwele kahle kahle nazo ziyimvelo, ngobani? Futhi ziyakuconnecta nomkhathi. Iy'nwele zakho futhi ziyakwazi ukuthi zidonse i-sunlight. Bese zayidonsa ziyifake ebuchoshweni bengqondo yakho noma ngaphakathi kuwo, ukuze ingqondo ikwazi ukuthi isebenze kahle ngendlela ekumele ukuthi isebenze ngayo noma ngokukhululeka. Kodwa ngenxa yokuthi ithola i-sunlight le edonswa iy'nwele, kwaze kwavezwa futhi ukuthi ngisho ukudla esikudlayo nakho kuyakwazi ukuthi kusikhonekthise nemvelo, ngoba ngisho ilanga nalo kwavela ukuthi ilanga ngokuthi uphumele ngaphandle uhlale ngaphansi ulithamele uyakhonekhtha nalo, yabo, liyakwazi ulikhonekhthe nawe liku-recharge as well. Kwaphinde kwavele namanzi futhi nawo ukuthi amanzi nawo ayimvelo ayakwazi ukuthi akukhonekthise nemvelo, right? Sabe sesiqhubeka nayo futhi saveza ukuthi okunye okubalulekile ngemvelo ukuthi uhambisane nayo. So ngiqale saqala ngemthetho, saya kuyimiso, saya ekutheni kumele ukuthi uconnecte nemvelo, sabe sesiya ekutheni kumele ukuthi imvelo uhambisane nayo. Uhambisana nayo kanjani na? For example, a day, basho njalo bathi abelungu, a day, a day is called ilanga. A day is called ilanga. Yindaba na? Ingoba sasibuka ilanga. Ukuqala kosuku kwakukuphuma kwelanga, ukuphela kosuku kwakukushona kwelanga. Ingakho a day is called ilanga, right? Bafika kondle bekhanya ilanga, bakushintsha-ke lokho. Ngobani? Besikhipha kwi-nature, besikhipha kwimvelo, yabo. Thina sazi ukuthi usuku manje luqala nini? Luqala ngey'namba lezi ngo-12. Sazi ukuthi usuku luqala ngo-12, kanti thina usuku lwethu kwakuyilanga. Sasibuka imvelo, sasihambisana nemvelo ukuthi okay, ukushona kwelanga seliphelile usuku, ukuphuma kwelanga luqalile usuku. Basikhipha-ke kwimvelo, basinika iy'namba lezi ezamawashi, right? Ngoba ngisho ikhalenda sasihambisana nani thina? Nemvelo. Ngokwekhalenda sasihambisana nemvelo, sasibuka imvelo ukuthi iyenze njani imvelo, bese siqondisa ngenyanga, inyanga lesibiza ngokuthi month ngolimi lwasemzini, kuze kuphume igama elithi inyanga, ingoba sasibuka inyanga isitshele ukuthi ngabe sisahambisana yini nemvelo na. Inyanga yayisitshela ukuthi no, nisahambisana nemvelo. Bafika-ke basikhipha kwimvelo, but izinto lezi ezazisibuyisela kwimvelo kahle kahle sasiphendula umbuzo owabuzwa ukuthi yini esingayenza ukuthi sibuyele kwimvelo. Sisaqhubeka lapho-ke namhlanje siku-part 4. Ngiyacela ukuthi ngiyibambe la, ngithathe leli thuba ngiphinde ngamukele i-guest yethu esihlonipha kakhulu, ubhuti Muzi Duma. Ngicela ukuthatha leli thuba ukuthi ngiyibuyisele iy'ntambo kuwe bhuti Duma. Ngicela ukuthi ngikunike inkundla nje baba, sakwamukela. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu mhlonishwa, ngiyabonga kakhulu ngokudlalela nje kamnandi ukuthi sagcina sikhulume ngani kulokho okudlulile. Izinto oyithintayo zonke ziyiqiniso, ila sidlule khona ngesonto elidlule sakuchaza. Sekugcwalisa nje nami lapha nalapha, njengoba sishilo ukuthi kukhona izinto ezibalulekile engesikwazi ekuthenini sishiye, kufanele sithi masichaza senze sure ukuthi ngampela ziyacaca, ziba sobala. Ukugcwalisa nje kuleli phuzu oke walibeka namanje ulibekile nangalokho okudlule futhi walibeka leli lokuthi basinqamlile kwimvelo nangenyanga. Thina inyanga sasibuka ngokwemvelo, sinoNtulikazi, uJuly kunomoya, njengoba uke wabeka ngesonto elidlule. So lesizwe ke yonke into ethinta imvelo ibisusa kuthina, njengoba namalozi kade sikhuluma ngawo ngesonto elidlule nawo bakubulala konke, basinikeza okwabo. Lana ke kwikhalendeni basinikeza izithixo zabo. Ngizwile futhi ukuthinta lokho ngesonto edlule ukhuluma ngoJanuary, uJanus ukuthi isithixo sabo. Kunjalo impela, uJanuary isithixo sabo. Sinobuso obubheke ngale ngale nangalana. Noma usibheka nje kwi-Google ubheke uGod Janus, ufike usibone lo God Janus, kuthiwa uJanus isithixo sabo. Bese sekuzoba uFebruary, uFebra, nakhona futhi isithixo sabo. UMarch, uMaya, isithixo sabo. UApril, uAphrodite, isithixo sabo. UMarch isayisithixo sabo. Bonke oMay izithixo zabo. Kwehle njalo oAugust laba oAugustus, oJune, oJunio. Zonke lezi thixo lezi abasinikeza zona akuzona ezethu, akuwona amakhosi ethu, izinto eziqhamuka laphayana eEurope. Zonke lezi zinto abasinikeze zona thina esibambelele kuzona namhlanje ziyithixo zabo. Kwenye inkathi mangabanga isithixo sabo kuba amakhosi abo njengoJuly, uJuly uJulius Caesar umbusi waseRome loyo, uAugust uqanjwe nguAugustus umbusi waseRome loyo. So nje bebenza njalo ukususa kwimvelo ukuthi okwethu bakureplace and then bese befaka lokhu ke okwabo. Sibuye sizogcwalisa futhi la ekuxhumaneni kunomthetho owuthintile ukuthi thina sasikhuluma ngobunye, sasikade siyinto eyodwa, sasikade kukhulunywa ngothando ngaso sonke isikhathi. Nalapho futhi ngithintekile kakhulu uma ubeka lokho ekuthenini baphinde basiqashula futhi. Basiqashula kanjani-ke? Hawu, inkolo. Bathe mabefika nezinkolo iqhamuke eEurope ziningi, then base befika sebesifaka kuzona ke besicolonize ngazo. Khumbula ukuthi izinkolo izona futhi abahlukanise ngawo umndeni. Bafundiswa ukuthi uma seku suthathe inkolo usungcweleke, lo omunye umuntu osayibhinca or mhlambe lo senza izinto lezi zesintu wayebizwa ngebhinca, igama babembiza ngalo kudala lelo. Kahle kahle igama lithi ibhinca kwakuyigama lendelelo, kwangenxa yokuthi ke ke umdali uyakwazi ukuyiguquguqula izinto, yabona into saseyiswa ngakho. Kodwa buka namhlanje sesibizwa asinankinga, yabona amandla amdali ke lawo. Kodwa mase kujulwa kahle kahle igama lendelelo, ngoba naleli lithi umnyama, asibamnyama thina, sibansundu. Naloko ukuthi bona bamhlophe, amampunge, abekho mhlophe. Uma ngase uthatha into emhlophe manje ubuke bona, ukhona umuntu omhlophe nje kanje? Uyalibona leli bhodi engimi emva kwalo ukuthi limhlophe kanjani? Ukhona umuntu onje? Akekho umuntu onjena. So izona zonke lezi zinto ababezenza ukuthi sibukele phansi, angani yabo, bethi sibamnyama, but umdali ke uyakuguqula izinto, sigcine ke sesisebenzisa ke. Kodwa kona umsuka wawo mase usuyilandela kahle okunye ufika ukuthola ukuthi hayi, kwakade kuqale ngendelelo. Nako ka kamabhinca nakhona kwabafika kanjalo, bahlukanisa ngenkolo, then sebefundisa ke ekuthenini lo osethathe lokho kwabo sekuphelele usesezulwini, lo udukile kufanele umnyanye, umzonde, ungayihlanganisi naye. Kanti manje ngokukamdali thina umthetho wemvelo utheni? Siyinto eyodwa, kwangafanele ukuthi sihlukane. Ukuhlukana kuyicala phambi kamdali, kodwa bona bafike bahlukanisa, bahlukanisa izingane zandawonye, angani uyabo. So ziningi izinto abayisebenzisile ukuhlukanisa, kwaba inkolo, kwabuya kwakuzoba ipolitiki futhi, nakhona iyona eyilethelwe ekuthenini ikwazi ukuthi izohlukanisa njengendlu ensundu, ngoba bayazi ukuthi umuntu uma bebambene beyinto eyi-one, labo bantu akulula ukubanqoba. Ukuze bezokwazi ukusinqoba kalula belungu kwakufanele benze njani? Behlukanise. Yini babehlukanisa? Babezama ukusikhatha kwimvelo. Umdali ke usebenza ngokubambisana, usebenza ngokuzwana, hayi ukuzondana. Once waqala wazonda, umdali uyasuka lapho. So babefuna ukufaka lento ukuthi sizondane, ukuze bayazi ukuthi once sasondana kuzobe sekwenzeka lento ye chaos, bazokwazi ukuthi besinqobe kalula. So umdali ke akasebenzi ngenzondo, uyakasebenze ngothando, njengoba imithetho yonke esayifunda kulokho okudlule bekade ikhuluma ngani? Bekade ikhuluma ngothando, ikhuluma ngokubambisana, ikhuluma nangokuzwana futhi. So bona ke bebengakufuni lokho ukuthi kwenzeka, bebephambana naloku kwemvelo, befaka ukuthi zonda. Yazi ukuthi hey, kukhona nomunye impela umuntu ozazonde ngisho uma wakhe nobaba wakhe, ngoba nakho usethatha inkolo, athi hayi, uma udukile, ubaba udukile, angisayihlanganisi naye, azaduba umndeni, athi angisayihlanganisi nomndeni, athi hayi, umndeni yonke leyo nto into eyakhiwe ibona ngamabomu, hayi ukuthi kwakuyinto eyayishiwo umdala. Umdala akazange asho ukuthi ihloka. Umdala uthi hlonipha uyihlo, no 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 no, ubaba wakho noma wakho, angani yabo. Umdali uthi, umdali noma ngakuthiwa uphuza kangakanani, noma ngabe unjani, noma ngabe mhlamba ulala ethaveni, kodwa wena kufanele umthande, umlande, umnike uthando, umgeze, umenzele yonke into, uthando. Umthetho wendalo usho njalo. Bona bayafika basihlukanisa ngenkolo, bathi zonke umzali wakho, bahlukanisa nomndeni. Yonke leyo nto into ewubudimoni leyo, kodwa thina esingayiqondi ibanga ukuthi yayikade iyenzelwani, yini eyayikade beyenza belungu. So babefuna ukuthi sibe isizwe esifile, besihlukanisa nemvelo. Le yenzondo eyijule kakhulu, le yenzondo ijule kakhulu, ijule kakhulu lento. Lento emasikhuluma sekuthiwa asijule. Ngokwenzondo uyazi ukukha phezulu ngoba ngizoyichaza kakhulu le engikhuluma ngawo manje ngoba ila sistakhe khona njengesizwe. Ngizokhuluma izinto ezothi ukuba buhlungu kancane kodwa kuyangiphoxa ngoba sinjani siyakha angithi siyazama ekutheni sibuyisele abantu bakithi eqinisweni likaMdali nesiminya sikaMdali. Sesikuvezile lokho ukuthi inzondo kahle kahle ayihambisani noMdali, ihambisana nomubi. Uyazi ukuthi njengoba ubona izwe lethu lifaka njena njengoba ubona izwe lethu isizwe esinsundu kuyisona sizwe sishona phansi zonke izizwe ziyanyuka sona sishona phansi kwenziwa yini yinzondo. Thina kahle kahle asimsave umdali sisave omubi ngoba i-energy esisebenzisa kakhulu ukuzondana. Obona amabandla ayathandana ewodwa umbuzo nje olula ayathandana amabandla ewodwa no akathandani bayazondana ngale nkathi kwenzeka kanjalo i-energy eningi esihambisayo thina siyisa ngalena kulombuso wobumnyama ngoba seshilo ukuthi umhlaba uhlukene kabili kuno positive no negative. So i-energy ke ewu-positive ile yothando nokuzwana nokubambisana enzondo iqhamuka kumoya omubi. So abantu bakithi abaningi babambelele kakhulu kulento yenzondo ekuthenini omunye uzasho athi angimfuni umuntu osindisiwe, angimfuni umuntu owumpostoli, hey ngimzonda kabi umuntu oyiNazaretha, hey angilifuni isulumane. Once waqala washo njalo sizwe sakithi umdali usuka same time kuwena. Baningi abantu abayitshena ukuthi hayi uyaphila umdali kubona behamba beye emasontweni kanti umdali kade asuka kubona cause banenzondo. Inzondo iyingozi kakhulu sizwe sakithi. Ubona singayi phambili sibanjwe yini? Sibanjwe yinzondo. Uyabona mangase abantu bethandane bebeke lento yokuhlukana ngenkolo, ipolitiki, yonke lento efike nabelungu bebe into eyodwa. Amandla abo nesathanism ingancipha. Ubona isathanism amandla emaningi kanje ingoba thina sidonsa kakhulu ngomoya wenzondo. Yabo mangase sithandane sizobe sesiqala sesiconnecta nomdali kodwa ke lokhu thina ngoba sikwazi asinikwanga phela iqiniso. Bafike basitshele ukuthi hayi masuse uthatha uJesu so sekuphelele. Masuse uma uyiMuslim uma uthathe okweMuslim so sekuphelele. Ngala uma uyiNazaretha uma uthatha ubuNazaretha so sekuphelele. No sizwe sakithi abanikwanga abantu iqiniso uma betshenwa kanjalo. Noma ungaba yiNazaretha uyangibona mina ngiyiNazaretha mina. Ngiyakusho lokho futhi ngiproud ngakho. Kodwa uma nginenzondo ngisazonda omunye umuntu, ngisahluleka ukuthanda omunye umuntu, ngisho noma ngingahamba emhlabeni ngeke ukwazi ukungisiza ubuNazaretha ngoba ubuNazaretha kuwubungcwele. Ahambisani nenzondo. So kahle kahle okusho ukuthi ngiyobhubha nabo angeke ukwazi ukungisiza ngoba akuhambisani nomoya wenzondo. Awumagine thina ukuthi sizondana kanjani. I-energy esihambisayo siyisa kuba siyisa kumdali noma siyisa komubi, siyisa komubi. Uhambe kuye enkonzweni nezinye ngoba ngifuna nje ukuba neutral, hayi ukuthi ngizokhetha. Funa ukwenza nje ngikhuluma into eqondile straight. Buka ke izinkolo zingakanani emhlabeni. Ziyazo ziyathandana? No asithandani. Iyiphi energy abayisevayo? Upositive noma negative? Unegative. Okusho ukuthi baseva ba baseva omubi. So that's why isathanism nibona la emhlabeni yanda kangaka ingoba vele thina silimele. AbamaKristu ngala hayi ngakhetha uJesu, hayi sekuphelele, hayi lo udukile akayi ezulwini. uJesu uzohamba ngezulwini sengikhetha uJesu. Akuyinzondo kuyabhujwa. Akamfuna lehambe khona omunye umuntu. Already sewusukile kumdali. Already wena sewamukela umoya wesathanism ngoba wena usuhamba nani uhamba nenzondo. Ngakho ngiyafisa ukuthi isizwe sakithi siye singayinaki indaba yokuhlukana kwenkolo, singayinaki indaba yokuhlukana ngepolitiki, sibuyise ubuntu ukuthi sonke singabantu bakaMdali. Kufanele sibe into eyodwa sithandane. Iyona into eyosenza ukuthi ngalena uma sesisambile imiphefumulo yethu ithole ukukhululeka. Kodwa masanenzondo uma ushona unenzondo ngale kwethu una vele angeke uze kwazi ekuthenini usizakale ngoba vele unani unenzondo njengoba sengishilo ukuthi noma ungaba yiNazaretha noma ungaba uShembe akahambisani nje nomoya wenzondo umoya ongcwele kabi nolento lena futhi nobuKristu ungacabanga ukuthi mukhetha uJesu sekuphelele. Once waqala wakhukhumala wabona omunye umuntu emncane waba nenzondo Hayi sekubhedile ngawo noma usungayiyela esontweni funa wazi ukuthi hayi usuke usuyihambela kodwa vele usulilahlile iqiniso likamdali ngoba umdali akahambisani nenzondo. Indaba yomuntu onsundu ingenhliziyo, ingobuntu, ingothando nokunakekela abanye abantu. Ungahleba abanye abantu njengoba umthetho wemvelo kade usho. Even nalo iBhayibheli leli likhulumela ngothando lonke akukho lelikhuluma khona ngenzondo. Kodwa manje thina asikwenzi lokho. Mucabanga ukuthi uzosizakala kanjani? Iyiphi indlela oyosizakala ngayo uma sekuthiwa sewuhambile emhlabeni? So lento yenzondo ngiyanicela sizwe sakithi sizame ekuthenini sibe nokubambisana, sibe nokuzwana, singabheki lento yey'nkonzo ukuthi wena usontaphi, lo usontaphi, because ekugcineni kosuku sisavani, siseva imoya yesathanzini yobumnyama. Yebo, kodwa sike sibuyise lokhu kothando nobuntu ukuthi sintoto ukuze sizokwazi ekuthenini sibuyise umoya kaMdali kuthina ngaphakathi, ngoba ubona izwe lethu lifa kanje lenziwa yithina. Ayekho omunye umuntu owona isizwe. Khona oke wangibuza ngamtshena kanjalo wathi kungani engathi uSathane unamandla kakhulu la emhlabeni. Engathi uMdali yena akasinakile. Ngase ngimtshela lento enginitshena yona manje ngathi hayi ingoba abantu emhlabeni vele bafavor kakhulu izinto zobumnyama. Bayazondana, bathanda izitayela, yonke lento efike nobumnyama iyona abayithandayo. Le efuna uMdali abafuni, abafuni ukuthandana, abafuni ukwenza lokho okubekiwe kumdali okuwumthetho kaMdali, bafuna ukwenza izinto ngendlela yabo. Ingakho ukubona sidlala engathi uSathane nzima unamandla, kanti akanamandla. Ithini esimnikezani amandla? Bengifuna ukudlula futhi naloko, ngiyabonga ekutheni nje ngichaze ngoba kubaluleke kakhulu ngoba abantu badukusiwe, abanikwanga iqiniso. So kufanele iqiniso silibeke lihlale libe soba lome lithi inkweyi, ngoba njengoba sila thina sizokhuluma isiminya njengoba sinjalo. Ngizocela ukuthi siqhubeke ke futhi sibheke neminye imithetho yendalo, ngoba sithe kulokhu sizobe sigxila nje siqedela imithetho, and then kuyothi sekuqedela umthetho bese sedlulisa futhi ke sesibheka omunye umbuzo. Mningi imibuzo khona nje engineshoyo ukuthi ujahwe kakhulu lo obukade ubuziwe ukuthi uma kuwukuthi izilwane lezi sasikade siyinto eyodwa nemvelo, ukubulala isilwane kwakade kuyicala, pho kwenzeka kanjani ukuthi sihlabe? Anke abantu ngibanika umlando wokuhlaba, sizongena nje kuwona lo mbuzo lo, kodwa singakangeni ke kulo mbuzo loyo bese kuqedela nje lamalozi, ngoba indaba yamalozi ihamba ibanga elide kakhulu. Abantu bakithi bayazi ukuthi ukubala kwethu kwamalozi ngokwase-Afrika, ukubala 1 2 3 4, kodwa lokho kwethu kwala, hayi lokhu kwase-Europe, ngoba lokhu kwase-Europe abasinikeze kona bacolonize okwethu okwakune sense, kune meaning, kuyimithetho yendalo. Uma sithi nje thina kunye, kubili, kuthathu, kune, isihlanu, imithetho, ama-laws lawo sizobe sihlahla wona-ke namhlanje. Sizama ukucushisa abantu ukuthi achaze ukuthini ukuthi kunye, kubili, kuthathu, and then-ke sizobona ukuthi kuhamba ibanga elingakanani. Uma sekuthi sekuphelile kona sizobe sesiqala-ke sedlulela kwesinye isihloko. Kufanele sithandaze ukuthi kusheshe kuphele ukuze sizokwazi ukudlela kwesinye isihloko, ngoba uma kungapheli okusho ukuthi lokhu kwenyama sekuyoze kungeneke ngolwesithathu. Uma-ke njengoba sengichazile ngabeka ngathi ukubala kwethu kwamalozi ngokwendlela yalana e-Afrika, yonke into yethu thina inomsuka wayo, konke okwethu, ngoba kade kushiwo ukuthi kuthinta imvelo. So uma sikhuluma ngokuthi kunye, kwakuchaze ukuthi isiqalo sayo yonke into. Makuthiwa kunye nje kusuke kurepresenta isiqalo sayo yonke into, kurepresenta umdali, umoya wokuqala, bese sekuzorepresenta izihlahla, imvelo yonke, aba isiqalo sawo yonke into. 1 2 3 lemithetho lena yo 3. Ngokwethu ke thina siyaye sithi kunye, bese sithi kubili, bese kuthi sithi kuthathu. Lokho ukuthi njengoba sengishilo ngathi lokho kuthiwa kunye kusuke kurepresenta isiqalo sayo yonke into. Uma kuthiwa kubili kusuke kurepresenta ubuntu. Makuthiwa kuthathu kusuke kurepresenta umthetho. Njengoba kuthiwa kuthathu, angani amagama ethu wonke anomsuka. Unjengakuthini sifike sibe negama elithi ubuthongo. Laphayana ebuthongweni mulele ke qhamuke kuthiwa amathongo, okusho ukuthi abantu abangasekho, ukulala abalele. So amagama ethu ukuthi anomsuka ukuthi aqala kanjani. Naleli gama ke elithi kuthathu liqhamuka lapha kumthetho. Khumbula ukuthi lokhu kuthiwa kunye ngithe uyini wona, uyisiqalo sawo yonke into kusuka kumdali kuze kufika kwimvelo kuthina, okusho ukuthi kahle kahle inamba le erepresenta thina, imvelo yonke into, isiqalo sayo yonke into ekhona le emhlabeni. Ingakho ke umuntu kwenye inkathi uma ethanda athi hayi ngiyaqala, yimina oqalayo, angani uyabo, khombisa ukuthi uyena ozoba first ngesingisi, angani yabo. So isiqalo sayo yonke into, so ukunye urepresenta isiqalo sayo yonke into okuyimina. Then ukubili kurepresenta ubuntu, ngoba uma sebekhona umuntu esekhona into ayidingayo udinga ubuntu, ngoba umuntu akayena umuntu engenabo ubuntu. Yingakho umuntu uma ibulala ezintembu abantu bake bedinwe akuyena umuntu lo. Umuntu onjani ongenza intembi kanje? Akusiyo umuntu lo. Angane so ubuntu kuthina eAfrika kwakade kuyinto eyibaluleke kakhulu. Ngoba kwakwaziwe ekuthenini uma ungenabo ubuntu usuke ufana njengento engelutho uma ungenabo ubuntu. Sibhekileke emthethweni sachaza ngokusiselwa ukuthi la eAfrika abantu babesiselwa sasiyinto eyodwa sikhulumile ngako konke lokho angisafuni ukubuyela ngokwethu ngobuntu bethu. Siyabazi bonke ubuntu bethu base-Afrika ukuthi kwakuyini ubuntu. So ubuntu la kuthina kuyinto ebaluleke kakhulu. So le number ke yayirepresenta ubuntu. Ukuze kube nobuntu ke kudingakalani? Ukhiye la ukhona kudingakala umthetho. Yingakho unumber 3 na wethu ukuthathu kuyinamba erepresentani erepresenta umthetho. Ngoba ukuze kube nobuntu kudingakala bani? Kudingakala umthetho. So ubu unumber 1 isiqalo sako konke bese sekuzothiwa kubili kwakuwubuntu lokho kwakuchaza ubuntu eyinto esibili ebalekile kumuntu osekhona lemhlabeni ubuntu mawungenabo ubuntu usuke ufana njengomuntu ofile kudingeka ubuntu bese sekuzo bese sekuzoba umthetho uma kuwukuthi ukuze ube nobuntu udinga i-guideline yomthetho yilena ke kade siyifunda izolo nawo yonke imithetho egcekeni kwakunemithetho yakhona isiqoko asifakwa endlini akudliwa umile yonke yonke into yethu ioperatewa umthetho kungani ingoba thina singabantu bomthetho so leya number yethu ke ekuthiwa kuthathu inamba eyayikade representa umthetho ayigcinike le number le unumber 3 wethu ujulile futhi kakhulu nawo ngoba urepresenta izinto eziningi kakhulu abanye bayathuka hayibo kwenziwa yini inyanga zihlezi zithi gquma kathathu hawu nanka namaNazaretha isonto njalo alimemeza kathathu yini ikwenzakalani ngalo 3 lona uyini lo 3 so le kusuka ku1 kuze kuye lapha ku3 kuyisiqalo ama laws a representa isiqalo sayo yonke into ngoba futhi sike sakuchaza ngokudlula ukuthi ku representa i family structure nakhona futhi kusayisiqalo leso kodwa isiqalo sani somndeni phela ngithi so lamalozi arepresenta isiqalo ngokwabantu ubuntu bese sekuzoba umndeni njengoba sishilo sina okwethu kwakufike kubo umana nobaba nezingane sona ke le number lena irepresenta isiqalo ayigcini lapho iphinde futhi izorepresenta ukwakheka komkhathi nomhlaba nomhlaba wethu ongaphansi lo number 3 lona awugcini lapho futhi uyaphinda futhi lo number 3 na uzorepresenta uma uthatha isithombo usitshala siyahluma emva kwa 3 days sibe sesiqala sesihluma sidevelop umuntu wesimame mayithwele uqala ufika mase ukuthi useright usemuhle kuyaqala ukudevelopa emva kwa 3 days so lo number 3 kuthina uyinto ebaluleke kakhulu ngokwase-Afrika ngithi angicacise lokho sizwe sakithi ngoba abantu abaningi abakwazi bayitshena ukuthi ubaluleke ngoba kuFather bese sekuzoba undodana Son and Holy Spirit no akunjalo sichazileke ngosento edlule sathi lezi zinto lezi abayithi ababuye nazo basicolonizile ngazo babulale ezethu angani uyabona sengiyaqala ngiyakuvezela iqiniso manje sesiyakutshena ukuthi hayi lento isukaphi isuka lesi engikuchazile ukuthi yonke into la kuthina iyisiqalo unumber 3 uyisiqalo sayo yonke into ama laws lawa a representa isiqalo kufike kube isiqalo ngokwabantu phethe bese kuyadlula kuzoba isiqalo ngokwefamily structure njengoba sengichazile ngayibeka ngicabanga ukuthi lokho abantu bakithi bayacacela manje sebenako ukuqonda baningi abantu abeke bengibuze lento awu lo 3 why ngempela kuhlezi kuvela lo 3 why lokhu kuvela uyini lo 3 kuthini hayi injalo ke lento lena isiqalo sayo yonke into njengoba sengilinganise ngomama mayisuke eyithwele emva kwa 3 days nje kuyaqala kudevelop umntwana isitshalo uma usifaka lapha yana elokhuzeni emhlabathini siyaqala ukudevelop emva kwa 3 days even umuntu uma ehambile emhlabeni abantu bayazi abantu abaningi hayi kwenye inkathi naseBhayibhelini ngosuku lwesithathu uJesu wabuye wavuka sonke ke sinalo sinalolu hambo losuku lwesithathu umuntu uyavuka emva kwathi kusayilo 3 lo angiyabona lo 3 ukuthi ubaluleke kangakanani sona ke le number lena lezi number kuthina zasikade zirepresenta isiqalo sayo yonke into siphinde futhi zirepresente umthetho njengoba sengichazile. Yes, ukuthi yonke into inomsuka wamagama. Ehhe, makuthiwa nje kuthathu, lolo gama liqhamuka lapha umthetho. Then bese sekuthiwa kuthathu. So yonke ke into la emhlabeni iphethwe umthetho. Yingakho phela abelungu bathe mabesidukisa basitshena ukuthi akusaphilwa ngaphansi komthetho. Ubatshena kanjani abantu ukuthi abasaphili ngaphansi komthetho ekubeni beyabantu bomthetho ngokwendalo yabo singabangoni abanye bathi singabenguni. Ubatshena kanjani labo bantu uthi akusa uba ubafikele nomthetho oqhamuke eEurope bese ubulala imithetho yabo yemvelo ubulale yonke into uyababulala. So siyisizwe esifile ngobani? Asiyazi imilando yethu, asilazi iqiniso ngathi ukuthi thina singoba siphila ngomthetho thina, asiphili ngama laws aqhamuke eEurope eRoman Dutch law. Siphila ngama laws emvelo yeyigceke umsamo imvelo. Sizodlula futhi siphinde sithathe lapha yana ukune kune lo lo nomthetho ke futhi makuthiwa kune kusawumthetho khona wendalo futhi, kodwa ke lo mthetho usuke urepresenta ukwanda. Yingakho umuntu uma etshalile oma wethu, hayi amakhasi ami hey anabile. So ukunaba igama eliqhamuka le kune ukunaba, njengoba sengishilo ukuthi amagama nomsuka wakhona kune ukunaba, okusho ukuthi lo mthetho urepresentani, urepresent ukwanda. Napa abantu sebekhona manje banika umthetho, kufanele benze njani? Kufanele bande. Ukwanda la kuthina eAfrika kuyinto ebaluleke kakhulu ukwanda. Ingakho kwakuthiwa kunezisho noma iza kuthiwa ukwanda kwaliwa umthakathi. Ngisho eBhayibhelini uyakuthola ukuzala nanande. Ngokwethu kwase-Afrika kwakuyicala uma indoda ingaganiwe, ngokwethu kwale Afrika. Ngisho uhambile emhlabeni kuba yicala ngoba indoda kufanele yandise umuzi. Ukwanda kuyinto ebaluleke kakhulu la kuthina njengabantu abansundu. Ukwanda. So le number ke lelona ke lena kwakuyileyo lo eyayichaza lokho ukunaba or ukwanda. Bese sesiyadlula sizoba isihlanu. Makuthiwa isihlanu nalolo futhi kusayilo lena ethinta inhlonipho, kodwa ihlonipha yona umhlaba, njengoba kuthiwa kuhlanu umhlaba lolo ithinta kakhulu ukuhlonipha umhlaba, njengoba kade siwaveza kahle sikhulume ngawo kakhulu ke ngesonto edlule sikhuluma ngomhlaba ukuthi uhlonishwa kanjani. Kodwa ke lo mthetho lona wawukhuluma ngokuhlonipha umhlaba makuthiwa kuhlanu as individual, ukuthi wena kufanele uhloniphe kanjani umhlaba. Thina ke Afrika bese abantu benhlonipho, njengoba kade kuthintwa ngokudlula, sasingenzani, asingcolisa amanzi, kwakushiwo nase ungachamile emanzini, yonke lento lemthetho lena ngokwani ukuhlonipha umhlaba. Even noma ngakuthiwa wenze into e-wrong, mhlambe bowumuntu ongayiphethe kahle, ethanda amantombazane, wagula waze wancipha, uma bekubona abantu babamba ikhanda bathini? Wamshaya umhlaba ubani, eyushawe umhlaba, ushawe yini umhlaba. So umhlaba sasuhlonipha kakhulu thina la la neAfrika. Sekuyaqala ke sekubuya kulento enganichazela yona ngathi umhlaba uma wethu umuntu wesifazane. Ngaye ngakhuluma ngokutshala ngathi ingakho sitshala lapha emhlabeni suke sondliwa uma wethu, uma uyasondla. Angani uyabona noma sekuthiwa umuntu usenze iphutha futhi kuthiwa ushawe yini, ushawe umhlaba uma wethu, yabo, usuke eqondisa ushawe yini umhlaba. So umhlaba thina la eAfrika sasikade siwuhlonipha kakhulu, kodwa angifuni ukungena kakhulu lapho, sisibuya kuyona sichaze wonke amalozi athinta umhlaba kulokho okudlule. Bese sekuzoba ke lana isithupha. Isithupha futhi nakhona kusayenye yelo eyayikade irepresenta inhlonipho kuthina, kodwa as community ngokomphakathi. Lapho kungenani na? Kungena lento yokuthi ingane yami ingane yakho. Okusho ukuthi uma ngibona ingane yakho yenza into wrong ngizoyishaya. Angeke ngize ngisho ukuthi hayi akusiyo ingane yami, ingane iqondiswa nanomba. Sikhule kanjalo ke thina. Uma wenza into ebhedayo nje ufaka induku. Ukuthi uma wakho noma ubaba wakho, hayi ingangeke isebenze lento, ufaka induku. Lo mthetho kusebenza kanjalo ukuthi thina asinayo lento yokuthi ingane yeyami. Ngokomphakathi ingane iyaqondiswa nanoma ubani. Sasikade sinalobo buntu kwakunjalo ke thina. So le number kwakuyi inumber eyayirepresenta leyo lo leyo eyayikanjalo ngokomphakathi. Sesikulahlileke lokho Nkosi yami. Hawu. Yabona nje ngokomphakathi yo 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 yo. Yabona namhlanje makwathinta ingane yomunye umuntu eyenza into wrong, ugijima manje ufuna ukuzokusha, uthi uyamchazela hayi ingane yenza iphutha kanje, pho ubuyishayelani? Ingane yami ubuke izingane yabo sibulewe ngayo yonke indlela belungu. Ingakho-ke isizwe sethu sifa kanje ngobani sithathe kakhulu ama-laws ase-Europe salahla ama-laws emvelo ye ethu alana e-Afrika. Namhlanje uma ingane thina sasibekela ubheseli thina indishi enkulu engaka la bese kuthiwa dlani nidle elokhuzeni endishini eyodwa nibaningi hayi ziye nidle ngehlandla la nize endishini izingane zayisherisha leyo nto yayenziwelani na yayenziwela ukuthi ingane ithi mayikhula ibambisane nabanye abantu uyabo ngoba iyazi ukuthi yona ayinayo into yayo yodwa ngaso sonke isikhathi iyashera angani yabo kwakusakha-ke lokho ekuthenini uma udla into hawukhumbule omunye umuntu yabo sasingadli sodwa thina sikhuliswa iy'ngane zasidla ndawonye endishini eyodwa namhlanje iy'ngane zidliswa ngeplate lazo uma yafika enye kuleli plate ukudla kwami ukudla kwami isizwe sisibulele ngokulahla ama laws emvelo yethu angani yabo ngiyazama ukunaba khona bezoyibona eh, abantu bakithi lento yayikade injani lethu so lokho kwethu konke kwakusuke kwaziwa ukuthi lokho kwenziwa la kuzokwakha umuntu onje lokho kwenziwa la kuzokwakha umuntu onje bayafika bona babona ukuthi labantu laba ukuze sisibulale lesizwe asinikezeni okunye sibulale yonke lento yabo ingakho ke singazi nanokuthi ukubala kwethu kwakuthinta imvelo izinyanga zethu zayithinta imvelo ngoba bafike bafaka labo o 1 2 3 4 uma ngase ubuze ukuthi uchaza ukuthini u1 awunamini ngasazi lutho uchaza ukuthini ukuthi i2 asazi lutho uchaza ukuthini u3 awunamini kodwa lokho kwethu konke kwakade kuthintani kuthinta imvelo bese siyadlula sizochaza ini isikhombisa laba abathi bona u7 isikhombisa isikhombisa sona kukhonjiswana la eAfrika kwakade kubalekile ekuthenini ukhombise uma kuwukuthi kini ufundiswe ngenhlonipho fanele uma ufika ngaphandle noma mhlawumbe usuke emakhaya uye endaweni ethile khombisa ke phela wena ukuthi uqhamuka ekhaya ofundisiwe kulona ungathi uma ususuka la Usufika le Goli usulahla imfundiso zakini. Ufika eThekwini usulahla imfundiso ngaso sonke isikhathi khombisa ukuthi wena ufundisekile. Ukukhombisa kwakade kuyinto eyayibungcwele la eAfrika kuthina. Khombisa ukuthi wena ngaso sonke isikhathi ufundisiwe uqhamuka emzini onenhlonipho ozothile. Ungathi mawususukwenye indawo bese sewufike sewulahla inhlonipho sowufuna uku-adopta ukuphila so ukukhombisa kuthina kwakade kuyinto ebalulekile. Eh wokuboneke nako nakomama bethu uyabona uma ukuthi awusamnakekeli kahle awusamthengeli ama nice nice usho manje ulokuthi ngowakho ngowakho kodwa awungikhombisi nje wena hayi awungikhombisi uthando uthini awungikhombisi ungakhombisi ukuyicala kuthina sizwe sakithi ngaso sonke isikhathi siyakhombisa okusho ukuthi thina sisebenza ngani ngeaction Njengoba umthetho wemvelo usho njalo lekade siwufunda kwathiwa konke okwenzayo actor phela yabo umthetho wendalo so uyabona uma uqhathanisa le mithetho yangesonto elidlule lekade siyifunda ubheka le yethu ukuthi kusayinto eyodwa ngoba manje uyabona ukuthi lezi zinto lezi ezisho la kusayizona leziyana so zayivele siyigcina lezi zinto thina ngalana eAfrika bengakafika abelungu okay asiqhubekeni bese sekuzoba ishagalombili Isishagalombili sona kwakade kuyini isirepresentani? Isishagalombili sirepresenta ubu umuntu umuntu ngabantu. Umuntu umuntu ngabantu. Ngaso sonke isikhathi awuyenzi into wedwa uphumeleli uwedwa. Ngaso sonke isikhathi uyamdinga omunye umuntu. Lapho kuqhamuka ke eh, lezisho or izaga ekuthiwa izandla ziyagezana. Yabo kukhuluma uqhamuka izinto ezikanjalo ukuthi umuntu uwumuntu ngabantu. Ile futhi esikhulume ngayo ngesonto edlule sathi basibulele basinikeza imfundo. Eh basifundisa ukuthi funda eh 12 years ebese uyabuya usuyaqhosha usugqoka ijazi. Hayi phela mina ngafunda mina. Afuna umuntu ukuphatha egcekeni ngoba ufundile yena. Afuna ukuphatha nje alahlekelwe inhlonipho ngoba wafunda ukufunda nje kuphela amngakho ngoba wafunda asinawo leyo nto thina eAfrika eAfrika thina sinobuntu sinenhlonipho sinobuntu sinokubambisana okwethu sasikwenza ngokubambisana ngaso sonke isikhathi asinawo lento yokuthi ngoba nakho usufuna ukuyiphatha wena ube wedwa no umuntu umuntu ngabantu eh lo mthetho futhi kungenani kungena la okuthenini umuntu uma edlulele hambani niyomkhalisa kungena futhi nalokho uma umuntu edlulele wayekade ekhaliswa thina umuntu uma edlulele kwakungadliwa sizwe sakithi asiyazi lento eAfrika yokuthi umuntu niyokhalisa umuntu kodwa nina niyofuna ukudla. Yayingekho eAfrika. Abantu babehlangana bakhe izitambu benze amadumbe abantu abambayo bayonikezwa so umuntu wayenganyelwa ngezinto asizwa khaliswe yayingekho lento eyenziwa namhlanje abantu kube yibona abafuna ukuthi futhi kwangadliwe emngcwabeni isinyama leso awukwazi ukudla la kushonwe khona ingane ezincane zazingaye e, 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 emngcwabeni abantu besifazane babengayi emngcwabeni yabona uma ukhuluma zonke lezo zinto manje vele kuthiwa hayi ayikho lento enishoyo nikhuluma izinto ezingekho uyabona ingane ezincane even noma ngakuthiwa umuntu usedlulile emhlabeni ingane encane yayifihlelwa noma sekulokhuzwa futhi sekuphuma ilento lona ibhokisi zayifihlwa ingane bese eqanjelwa ama-sponsors kuthiwa hayi wahamba ugogo wayegoli yabo inga understand ingane lokho yokusho lezi namhlanje hayi zisemangcwabeni zize ibambe um, um, ziyothi uthule othulini iy'ngane ey'ncane yayingenzi asinayo leyo nto le Afrika angani uyabo so zonke izinto manje zike zi-upside down yonke into i-upside down eh so lelona ke yona yayikade igxile kakhulu ekuchazeni into ekanjalo umuntu uyamdinga omunye umuntu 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 ngabantu impilo akusiyo impilo uwedwa dinga omunye umuntu ngaso sonke isikhathi ya izandla ziyagezana uma umuntu esanenkinga hambani niye kuyena nimkhalise lowo muntu yabo ningamcindezeli sasinento ekanjalo ke thina ena la la neAfrika noma ngakuthiwa futhi wenze umsebenzi eh umenze umsebenzi lo muntu lona eh udinga ba ngeke uze uwenze umsebenzi udle wedwa udinga abantu Fanele kufika abantu befike behlale bejabule lana eh ukufika kwabantu kuba isibusiso. So sina sinento enjalo la eAfrika umuntu uwumuntu ngabantu. So lana kulelona ke ilona eyayikade representa lokho ukuthi no lokho kwethu thina umuntu uwumuntu ngabantu. Yabona ke kuningi kakhulu esikonile mangase kuthiwe singena la siyajula ngokomthetho wendalo lekungcwabeni. Ngiyafisa ukuthi futhi ngigxile kuyona ngiyichaze lento ngoba abanye abantu abayi-understand indlela esingcwaba ngakhona manje. Thina singabantu bemvelo thina njengoba sike sachaza ngesonto elidlule ukuthi sine sine element yemelanin yomhlabathi bese sesisoba ne-element lena sine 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 sinetshe ngaphakathi itshe lirepresentwa yini amathambo Le nyama yethu eniyibonayo irepresenta i-element yomhlabathi. Bese sekuzoba amathambo arepresenta ini itshe. So thina uma siyongcwatshwa sasingafakwa ebhokisini sizwe sakithi ngoba umuntu kwakuthiwa uyatshalwa. Awukwazi ukutshala into uyifake ebhokisini. Nawe isithombo nje noma ngabe yini isidi uthi uyoyitshala awukwazi ukuyifaka ebhokisini uyayikhipha ebhokisini ngoba kufanele imile nathi-ke thina abantu bemvelo sasingafakwa ebhokisini ibhokisi lafika nabantu abasicolonizer bezokwenza imali ngathi lalingekho sizwe sakithi umuntu wayefakwa esikhumbeni wayegoqwa ngesikhumba bese embelwa kahle laphayana enzelwa igumbi ah kwenye inkathi ayihlalela umnumzane kwenye inkathi uyabo umuntu wayefihlwa kanja asiyazi indaba yebhokisi kodwa ngoba kufike abantu abayigebengu eAfrika bahlukanisa nemvelo namhlanje mutshena abantu lonto bavele bethi hayi asonti emaNazaretheni asonti thina kwaShembe imithetho yakwaShembe lo no umthetho wendalo Njengoba sikushilo nangesonto edlule ukuthi ukushiya inwele kuwumthetho wendalo e-Afrika kwakade ishiwe akuwona amaNazaretha. Nale ebhokisini ye futhi into eyodwa. Akukona okwamaNazaretha ukuthi umuntu ukhishwe ebhokisini. U-Afrika bethu ngokwemvelo yethu ngoba kufanele kwenzeke nje. Uma ngale nkathi ufaka ubuyiselwa lapha emhlabathini bese uyaphela ukudla umhlabathi bese kusalani bese kusala amathambo. Okusho ukuthi umhlabathi urepresent umzimba wakho, amathambo arepresenta itshe njengoba ubona ukuthi ngaso sonke isikhathi umhlabathi uhamba netshe. Ungcwatshwe kahleke lowo muntu ngemvelo. Uma emengcwatshwe kodwa mayifaka ebhokisini lowo muntu uhlukanisiwe nemvelo. Njengoba ke ehlukanisiwe nemvelo lowo muntu uma ehambile emhlabeni uyahlupheka sizwe sakithi kakhulu. Ibhokisi liyi-weapon yokucolonize abantu bakithi ngokwakamoya. Akuyona lento esicabanga ukuthi iyona. Eh khona ke ama video ami engeke ngachaza kakhulu ngebhokisi ukuthi bahlukanise kanjani kuyo liyini. Angisafuni ukungena lapho kodwa bengifuna ukuveza futhi naloko ukuthi njengoba singabantu bemvelo asifakwe ebhokisini kodwa sibuyiselwa kwimvelo la esiqhamuka khona. Ube umhlabathi nethambo yabo uhlangane konke ngoba wena uyimvelo. Umuntu ongcwatshwe kanjalo usuke engcwatshwe ngendlela eproper. Yingakho ke ngokobuNazaretha uma kuwukuthi umuntu eh wangcwatshwa ebhokisini kunezindlela zakhona ekuhanjwe kuthiwa hambani niyobanikelela abantu niyobakhipha emabhokisini yini kwenziwa lezo indlela ingoba kuyaziwa ukuthi ngokomthetho kamdala uqobo nangokwesintu. Umuntu akafakwe ebhokisini. So ingakho ke emaNazarethini kunalelo hlelo ukuthi khanje kuyonikelelwa abantu bakhishwe emabhokisini ngoba kuyaziwa vele ukuthi ngokwesintu umuntu akafakwe ebhokisini. And ngiyathanda ke le mangithinte yamabhokisi ngoba if ungayithinti iBhayibheli abantu bavele ba-attack. Uma ufunda incwadi laphayana yokulokhuza kukaJesu le yokufihlwa kukaJesu la eBhayibhelini Bathini wagoqwa ngendwangu kuthiwa loyo waya kuPilatu wacela isidumbu sikaJesu sagoqwa ngendwangu. Azange azafakwe ebhokisini ngokweBhayibheli sengikhuluma ngokomlando wabo weBhayibheli. Akukho la khona e, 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 efakwa khona ebhokisini kodwa wenza njani ngiyasibona isandla esiphakamisayo ngizosithatha manje. Akukho la khona simbona efakwa elokhuzeni ebhokisini kodwa simbona Enza njani ekhishwa egoqwa ngendwangu, isidumbu siyobekwa ngendwangu. Ubaba wakhe ngokweBhayibheli wayewumbazi. Eh iqhaza libamba ngokweBhayibheli likhulu. Wayezokwakhelwa indumezulu yebhokisi ukuthi ukube lalibalulekile. So lezi zinto esishoyo siyazama ekutheni sibaphrovele abantu ngayo yonke indlela ukuthi even nangokamdalo umuntu awengafakwa ebhokisini. Ibhokisi liyinto eyakhandwa nje abantu befuna ukuzodla imali, imali yethu besakhela yonke le system lena yokungcwatshwa, ukuyiswa laphayana emakhazeni uhambe uyokhishwa ama-inside, kusawukucolonizwa lokho. Thina njengabantu bemvelo asivumelekile ukukhishwa ama-inside. Nawe futhi ngoba i-choice yakho-ke ngiyayithanda-ke leya wena oyivumayo. Uma uyayisholo wena ukuthi umuntu wakithi wakithi mina angivumi ukuthi akhishwe ama-inside. Abamkhiphi so at least ke leyana ine choice ke ke uyakwazi ekuthenini uyilungise so siyabathayimisa abantu bakithi ngalezi zinto lezi ekutheni bazazi nawe umuntu wakini meshona ungavuma akhishwa ama inside yabo bese sekuzoba futhi yiloku kokufakwa efree into ezazingekho zonke lezi okufakwa efrijini ingakho uzobona kunabantu abathi intambama aphathwe isifa athi intambama kuba nenkinga Iy'nyawo zami ziyagodola ngathi sisefrijini. Sishilo sathi labantu abahamba emhlabeni baphila kwi-DNA yethu. Bawumoya baphinde baphile kwi-DNA yethu. Ingakho ngize ngalinganisa ngathi uma wenza umsamo akekho umuntu ofikayo ezodla uwenze ukudla lapha emsamo kodwa badla ngephunga phinde futhi kudle wena bese bedla ngawo ngoba baphila kuthina ngaphakathi. So labantu laba esiba faka ebehamba beye emakhazeni yibo laba ababuya basimbathe bese siba nezinkinga uthole ukuthi hey umuntu usenenkinga ethinta ukubanda kanti umuntu owahambe efakwe lapha emakhazeni then mase sebuya uyakabuye lowo muntu loyo bese sebuya ngalokhu akubanda kwakhe abantu abajulile ke kakhulu esintwini bayazi ukuthi umuntu makade engcwatshe wamisa emakhazeni kufanele nimhlambulule mayibuya nikhiphe lokubanda lokakuyona bese nimsetha kabusha. Bayakwazi abantu abajule kakhulu ngokwesintu. So izona zonke izinto esingazazi, abantu abaningi abakwazi lokho ngoba vele azikho emthethweni, santsontswa santsontswa abantu abathile. Ngibona isandla, ngizocela ekuthenini ngikwazi ekuthenini ngidedele leli thuba leli, ngiyayidedela kuwena intambo. Oh ngibonga ithuba. Hayi ngithanda ukuthi ngibingelele. Ngizocima i-mic ngala. Ah umbuzo enginawo umayelana no ngathi umayelana nebhokisi. Ah njengoba njengoba besanda besanda sichazela ubabDuma ukuthi bafika ama-Europeans basinikeza le ngathini basinikeza le ndlela lokuthi umuntu masedlule emhlabeni ufakwe ebhokisini. Manje nginombuzo ukuthi um bona-ke njengoba basinikeza lo mqondo busanda kuchazela futhi ubabDuma ukuthi ukufaka umuntu ebhokisini kubanga ukuhlupheka komuntu. So ngabe bona-ke bona laba abasinikeza konke lokhu aba-affecteki yini kabi na mhlawumbe kube ukuthi uma sebedlulile bayahlupheka um into into ekanjalo nje. Ngizobuza ngibuza ngalokho, ngiyabonga. Hayi siyabonga, hayi senguzwile umbuzo. Hayi ngizowuthatha-ke manje uma ngiqeda kulokhuza. Mangiqeda kuqedela nje lolu hlelo leli oluncane ngoba vele sekusele okukodwa bese ke sengihlale sengisa nokuthi phela ngibonile ukuthi mhlambe ngizoyeka kanti mhlambe yinto encikene nalokho engikhuluma ngakho manje mhlambe nami ngagcine sengikhohlwa ngakho ngiwudedelile kodwa ake kudlule sichaze ngonamba isishagalolunye ngizobe sengibuyela embuzweni ngoba vele sengiyayigoqa sengiyayivala sengiyichaza kabanzi lana eshaga ushaka lolunye hayi la ku obvious ke. Kukhulunywa ngani? Kukhulunywa ngento oyenza wedwa ukudlula emhlabeni. Isishaka lolu into oyenza nje uwedwa ukudlula emhlabeni. Impilo yomuntu ufike wafika isiqalo sawo yonke into wanikezwa ilento lena waba nobuntu wakhela umthetho banda abantu banikezwa umthetho wokuphila ngokomhlaba banikezwa umthetho ngokwe-community bakhombisa noma behamba befika la behamba behamba khona ukuthi bafundisekile. Sangena kumuntu umuntu ngabantu kushaka lombili ushaka lolunye ukudlula emhlabeni. Ngaphansi-ke kokushaka lolunye sengikuthintile lokho, yile kade ngikuchaza ukuthi indlela esingcwaba ngakhona nangokuthi umuntu siyakwazi ukuthi siyomkhalisa, inamba erepresenta-ke ukudlula emhlabeni loyo. Angizungena-ke kwabanye ngoba abanye bazongibuza ukuthi why ungamthinti u-zero. Sizwe sakithi asinayo inamba e-Afrika ebizwa ngokuthiwa u-zero. Inamba isuke seyiphindele emumva uma isuke seyisuka ngala. Lento ka zero ezinye zezinkinga futhi ngoba mangase sikubuza ukuthi 0 plus 0 uchaza ukuthini? Awunayo meaning u-zero. So thina e-Afrika sinayo inamba u-zero, ingakho masiqala sibala siyayisisi sibale ngokwesintu sethu, asiqali ku-zero. Yabo, kunye hayi u-zero ngoba inamba enga exist esivele siyicolonizelwe ngayo engekho idlalwa ngabantu kuthiwa kunenamba ekuthiwa u-zero ngoba uma usuthi 0 plus 0 akuphumi lutho futhi into engekho. Ingakho ke ngeke ngize ngigxile kuyona ekuyichazeni ngoba vele iyinamba enga exist. Iloko kuphela ebengithi ngifuna ukuyilekhuza ukuyichaza. Bese ngiyabuya futhi ngizobheka ngokubaluleka kwethu ngokweyinamba. Unumber 7, unumber 7 futhi ukubaluleka kwawo urepresenta kakhulu iziqu zenyanga okuma unomphethokazi. Unumber 7 uhamba njalo uze uyogaxelwa kwisidalwa samanzi ubaba ngibonwa onamakhanda awu7. Sothi ukujula kancane sithi ukunyakazisa umkhathi kancane nje sengivala. So unumber 7 ke futhi urepresenta iziqu zakhe uma unomphethokazi okuyinyanga, kodwa iziqu zakhe sezizonke ziyaye zibe u7. So unumber 7 uyake urepresente iziqu zenyanga lekhanyisayo, inyanga lekhanyisa iziqu i7. So ebengizama ukukubeka kodwa ukukuveza ukuthi la unumber 7 uphinde futhi urepresente iziqu zenkosazane kusuka enyangeni uze uyofika iziqu zakhe zonke zu7 seyiphelele sezizonke. Unumber 7 yiloko ebengifuna ukukuchaza futhi abantu bakwazi. Ngiyabonga, ngiyacela-ke ekuthenini ngidlulise imibuzo mhlawumbe abafisayo ukulokhuza ukubuza-ke. Ngiqale-ke ngokuphendula lo mbuzo esengiwutholile manje lo okhuluma ngebhokisi ukuthi ngabe abelungu bona aliba-affect yini ibhokisi. Abelungu babantu angazi ukuthi ngizothini, bayiklona abelungu kodwa siyofika siwuchaza umlando ukuthi abelungu bakheka kanjani. Anganabelungu bayingane zethu, kuyafana nokuthi bayingane zethu, bayabazi abantu imilando yoyakhupha abelungu. Abelungu izingane phela lezi zayizolo ezakhiwa futhi nazo kufana nokuthi izingane zethu. Angani ibala lokuqala emhlabeni eliyimvelo ithina abantu bemvelo, njengoba usibona sifana nomhlabathi. Basikhohlisile-ke ngeBhayibheli kodwa sesibuya kuwona lo mlando ukuthi beveze sengathi abantu bokuqala kwakade kwabelungu u-Adam no-Eva, abelungu abokuqala. Yonke leyo nto sizwe sakithi ayilona iqiniso. Abantu bokuqala emhlabeni bemvelo kwakuwabantu abansundu, yingakho sifana nomhlabathi. Yingakho nesitori sabo lesi esisi-expose kakhulu kuloko kudlula. Ngaze ngasho ukuthi awubheke nawe, ukhona yini umuntu ongamxova ngomhlabathi bese eyajika bomlungu. Uma uthatha umhlabathi uxova kuqhamuka ibala elinjengelethu elidaki. So ngokomlando wangampela abantu bokuqala kwakade kwabantu abansundu la emhlabeni. Ithina abantu bokuqala la emhlabeni esewushilo kumlando wabo ukuthi bafika kanjani ngokweqiniso, hayi ngokomlando wabo labasibhalela wona eBhayibhelini. Ngokuchazile ke ngiqhamuka kuwona lo mlando. So thina singabantu bemvelo, bona lezi zinto azibashayi kakhulu abelungu. Ngoba banesiko mpilo labo. Thina njengabantu bemvelo, imvelo isho lukhulu la kuthina njengoba sinemelanin. Umlungu akanayo imelanin, ingakho umbona emhlophe kanje empofu. So yabo, so umlungu uyisizwe esafika ngendlela ngoba isizwe sokuqala ithina, kwase sekuza amaNdiya. Kwase kuza lezizwe lezi ezinye ezimhlobo amaChina, kwase sekuba kuza yini enye abelu abelungu nje bayingane nje zayizolo, izingane zayizolo. Kodwa umlando bawuguqulile futhi benza sengathi ibona abadala emhlabeni, bedlala ngabantu njengenhlala yenza abahlezi besigebenga. So bona lezi zinto lezi abangeni kuzona kakhulu ngoba vele ababona bemvelo, noma bangayifakela ebhokisini, noma bangaze bangazenzi lento zabantu abadala ngendlela yabo nabo. So iculture yabo ayilinki la emvelweni, kodwa iculture yethu njengabantu bokuqala abaqhamuka kwimvelo thina iyalinka no nelento lena nomhlaba nomhlabathi. Yingakho ke thina kubalekile ukuthi sikhishwe ebhokisini, bona bangakhishwa ngoba vele bayazi, bazazi vele nabo ukuthi basikhohlisile, benza sengathi ibona boqala kanti ithina yabo, ukusiphambanisela nje yonke leyo nto. Ngicabanga ukuthi mhlambe uphendulekile kulo mbuzo, kodwa ngiyacela ekuthenini ngiphinde ngidede ithuba mhlambe nabanye abafunayo ukubuza, then bese sikwazi ekutheni siphinde sizochaza omunye futhi imibuzo ezovela, sidlulele kokunye ngoba iminingi imibuzo ekusafanele singene kuyona. Okay, ya, ngicela ukuthatha leli thuba ukuthi ngidede inkundla, mhlawumbe bakhona abanemibuzo noma i-comment before sidlulele phambili. Bakhona mhlawumbe abanemibuzo? Okay. Hayi, kubukeka ngathi konke kusacacile babuduma. Mhlawumbe on my side nje just uku-add nje lapha kule bhokisi, ukhulume ngokuhlupheka. Enye nje yezinto esinika inkinga izabantu bemvelo, njengoba isikhulunywa indaba yebhokisi, umuntu wemvelo kahle kahle wayeba ney'nsuku eziwu-3 noma uba ney'nsuku ey'ntathu, nayo-ke le number le u-3 kade ichazwa, uba ney'nsuku ey'ntathu. After that kumele ukuthi abuyise impendulo ukuthi uhambe kanjani. Now into eshayayo akusenzeki lokho, noma sikhule sekungasenzeki lokho, yindaba na? Yiwo lamabhokisi lawo, ngoba manje you are disconnected from imvelo. Ibhokisi lalenziwela ukuthi uma amasosha eyempini, idumbu zayifakwa kuwona ukuze kuhlonipheke, ngenhloso yokuthi zitransportwe idumbu zifike lapho la izofihlelwa khona ngamabhokisi kuhloniphekile, kukhavekile, zingagcini nje sekuyidumbu nje. Not ukuthi lalenziwele ukungcwaba, but kwase kwahanjwa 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 kwathiwa akungcwatshwe ngawo, which is against us thina as abantu bemvelo. Bengifisa ukuthi ngiyigcizelele nje leyo eyamabhokisi. And then okwesibili ebengifisa ukuyibuza babuduma, le eyokwenza itshe khona, la matshe esiwenzayo manje phezu kwethuna lawo esiwafakayo, imi kanjani yona, iyaphambana yini nathi nemvelo? Bengicela ukubuza nje lo mbuzo, ngiyabonga. Angibonge. Ey. Ey, lena yetshe, ey. Akuyona yethu. Duma noma i-microphone yini mhlambe? Akusiyi. But inazo ke. Oh hayi, sengicathi seyi-right manje i-mic, bengikhohlwe ukuyi-ona. Lena le yetshe, ezinye zezinto ey engathi masingajula ngazo ezibonakalelayo ukuthi vele kwangeyona iculture yethu, kwangeyona usikompilo lwethu. Kodwa ke ngenxa yokuthi vele mayisuke isiyenziwa, umoya wakhe angani umuntu vele usuke eseyithathwa esefakwa ngaphakathi umphefumulo wakhe, then bese besale sebekwenzeka ke, shuthi basuke bebona lokho ekuthenini ngoba vele umphefumulo wabo sebewuthathile ngeyihlahla, ngisho njalo. Kodwa kahle kahle ngokuyibuka kwami, ngoba angifuni ukukhuluma into engingayazi, yabona lo mbuzo lo angifuni ngampela ekuthenini ngikhulume ngize ngibe nesiqiniseko kunjalo. Ukubona kwami, ngoba fanele ngikuveze lokho, ukubona kwami ngendlela engibona ngawo mina. Mhlambe khona omunye oyofika ayichaze ngenye indlela, kodwa ngendlela engibuka ngakhona akusinto yethu leya. Even nokukhonkwa kwethuna akusinto yethu le, akuyonto, akusinto into zethu ucindezela abantu. Kwa mhlambe ngenxa yokuthi ke abanye bayeke benze njena, uthole ukuthi hayi bazoliyeka ukuthi umuntu uma eselanda umphefumulo wakhe ke, then bese kuyimana ke selikhonkwa ke nelento lena nethuna ngoba usulande umphefumulo wabo. Abanye bayeke beyiduduze kanjalo, kodwa nje eqinisweni elimsulwa hayi akuyona into yethu. Siyi-adoptile sase siyimixa nesintu, kuningi ke besikuthatha okunye sikumise nesintu ekubeni kungesona isintu sethu, kodwa hayi akuyona into yethu. Kodwa ke mhlawumbe njengoba sengishilo ukuthi kungenzeka ukuthi mhlambe basuke bebona ukuthi basuke sebewuthatha vele umphefumulo wakhe, so abasale sebenza, kodwa ayi akusiyona iculture yethu. Hayi, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu Mr Duma. Hayi, ngiyacabanga ukuthi singaqhubeka. So far kubuke ngathi kuse right, hayi awukho umbuzo ovelayo omunye. Oh okay, khona isandla esiphakamayo, khona isandla esiphakamayo. Yes, silindiwe, the floor is yours ma. Sanibonani eklasini. Siyabonga kakhulu ulwazi esilitholayo. Mina nginombuzo, ngicela ukubuza ukuthi uma singcwaba lezi phambano ezifakwa ephezu kwethuna kwenzakala kanjani ngazo mina ini? Owesibili, anganoma mhlawumbe sebeke bawubuza yini mhlawumbe mina ngingakangeni. Amagumbi amane achaza ini? Ngiyabonga kakhulu. Okay, hayi sabonga kakhulu, sabonga kakhulu ma. Yes, ngicela ukhanda over kuwe babuduma kule yesiphambano. Le yamagumbi amane, ya ngicela ukhanda over kuwe nje baba ngizwe ukuthi kutheni phefumulo. Angiphinde futhi ngibonge futhi uyawubona ukuthi lo mbuso wamagumbi amane uyabuya. Nawe iwona lo ubuzile angizwa. Ngiyabona impela uyabuya futhi lo wamagumbi amane. Hhayi siyochaza uma sesifikile kuwona ngoba vele ngicabanga ukuthi ubhaliwe phansi. Lo wesiphambano, eyi nakhona futhi akusiyo zethu zonke lezi isiphambano. Nakhona izinto ey'fikayo isiphambano. And mase sikutshena umlando wesiphambano uyazi ukuthi abantu banga ikhanda lingashaqa. Mase kutshene ngehistory yesiphambano ukuthi isiphambano siyini. Kahle kahle sizwe sakithi angeke ngisho umlando wesiphambano or mhlambe ngenze njani ngizozwa kuwena ukuthi ngenze njani ngiwuthathe or mhlawumbe siqhubeke neminye ubhale phansi singenele kweminye ngoba umlando wesiphambano fa siqale ngesiphambano ukuthi siyini because abantu abaningi abawazi umlando wesiphambano. Abantu bayitshena ukuthi isiphambano siholi uJesu wabethelwa kusona uyabo, fanele siwuchaze nawo umlando wesiphambano sonke ngoba ujule kakhulu umlando wesiphambano ngoba lento into eyaqala eRome engahlanganisi lutho futhi nokukholwa. Kungena nje indaba yokwakhiwa ile kaJesu kuthiwa isiphambano sihlangana noJesu nakulona iqiniso. Yayivele ikhona leya nto leyana ngokomlando waseRome laphayana. Ingakakhulunywa nje indaba kaJesu. Babenza njani na? Babefike benze nje. Uma kuwukuthi kunomuntu akukhumbula ukuthi iRoman Empire idume kakhulu ngokunqoba izizwe. So umuntu-ke owayekade ehola amabutho abo wayekade ehamba phambili bephatha isiphambano. Ngale nkathi sebefuna ukubusa umhlaba ngoba ukuze befake iRoman Dutch law kwakufanele ekuthenini bengene benqobe izizwe bayazika abantu ukunqotshwa ke behambe bengena bebulala abantu le army yabo eyibizwa ngama Crusades. Le army yabo ke yaseRome. So umuntu owayehamba phambili wayephatha isiphambano phambili. So isiphambano asiqalanga ngoJesu. Yingakho nakhona eBhayibhelini uzofika utshene ukuthi naye uJesu khona ezinye abantu ababonile nabo babehengwe esiphambanweni. So awukwazi ukuzothatha leyo nto bese unika abantu uzothi iholi. Ngoba mangase sikutshena umlando ngesiphambano ngesikhathi sakudala zazingekho ibhamu babesebenzisani amasothi. So isiphambano sasikade sirepresenta isothi okwakuyiyona eyayisetshenziswa ukunqoba izizwe bese ifakwa ngaphansi kosikompilo lase-Europe. Yes, kwe-Roman Dutch law. So isothi-ke ke lento yesiphambano bayiqale kanje ingakho ngisho ukuthi phambili umuntu oyamba phambili wayekade ephatha uphawu lesothi okuyisiphambano then bese bephathani bese bephatha amasothi bona banqoba izizwe. So bayenzile-ke lento yabo ngangokuthi uma kuwukuthi bafike esizweni mhlambe mabefika laphayana inkosi yakhona kwenye inkathi babefike beyithathe beyise eRome then bese umuntu eyakhulekwa kusona lesiphambano abasuke behamba naso besiphethe besiphethe phambili ashaweke public abulawe public. Yes, abanye babenqunywa amakhanda bayazi yonke lo mlando abanase iBhayibheli ikivele. So kwakusebenza isiphambano. So kuthe emva kwesikhathi leyo nto icreatewe nini? Icreatewe uConstantine kwiCouncil of Nicaea. Ngale nkathi eseformalize ini? Eseformalize iChristianity. Wayesethatha lolu sikompilo lwesiphambano okwakuwumkhuba waseRome bayiconverta basebenza sengathithi kwakade kulento lena yayikade lento ihlangana noJesu nokukholwa abantu bakithi kufanele bebeke iphambano la neAfrika sanqotshwa abelungu okusho ukuthi njengoba sisabhawa ngaphambi kweziphambano sisa represent ukunqoba ukunqotshwa kahle kahle isiphambano sasikade sirepresentani ukunqotshwa ngokomthetho uma kuthiwa sikhuluma iqiniso. Hhayi ukuthi isiphambano sasiholi sasihlangana nokukholwa, kodwa yinto eyakhandwa laphayana eRome. Njengoba sengishilo ukuthi umlando wesiphambano umdala kakhulu. Ngisho ungahamba ubheke kwi-history ufike ikutshene ukuthi hhayi lento yesiphambano into eyayiqalelwa njena ama-crusade izimpi i-represent isothi okwakunqotshwa ngayo izizwe njengoba sengiyichazile. Kwenye inkathi kuthatha umuntu indlela okwakujeziswa ngayo abantu. Angani uyabo? Hhayi ukuthi sekufanele siyenzeke ibe holy ngokomthetho kodwa ke angikusoli njengoba sesikwenzile ngoba phela yonke into bakwethu anganithiwa iyahlanjululwa ngenzeka ngike ngakuveza futhi lokhu ukuthi ezinye izinto ezimbi zigcina seyiphenduka ubuhle ngoba ngike ngachaza ngachaza negama elithi amabhinca fake ngiayine le ngoba sengithinta indaba enkulu manje ngiliveze iqiniso bese ngibuya ngeayina futhi njengoba sithinta igama elithi amabhinca kwakuyinhlamba kodwa namhlanje sekuyigama elisemthethweni nokuba mnyama futhi asikaze saba bamnyama thina kodwa namhlanje sesiba mnyama nale yesiphambano ke ayi ngeke sayisola kakhulu yabo ngoba vele seyaqala iyasebenza kodwa ke kona umlando waso isiphambano asihlanganisi nokukholwa into eyenziwa eEurope uma kuwukuthi uJesu wabulawa ngesibhamu okusho ukuthi ngabe namhlanje sipraise ibhamu ngabe ngabe sibeka ibhamu e, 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 ephongweni nase naseyinhlizweni zethu ngabe amarosana nezibhamu ngoba nakho uJesu wabulawa ngesibhamu njengoba alengiswe esiphambanweni sekufaka lokhu isiphambano so yonke leyo nto ihamba ne-agenda yobumnyama ejulile kakhulu angani yabo so akuyona yinto eyayihlangana nokukholwa yinto eyakhelwa leyana ukucolonize izizwe ngoba i-Roman Dutch law yayikade yakhelwa ukuzocolonize abantu ngenkolo ngoba i-Roman Dutch law yayihamba nezinto ezimbili kwakufike kube inkolo le ye-Christianity bese sekuzoba ipolitiki yes so le siphambano ke iqale kanjalo ifike kanjalo asinayo le Africa futhi ayikho emthethweni ngokweqiniso njengoba sengishilo ukuthi awukwazi ukuthi ubeke isiphambano ngoba ukuba uJesu wabulawa ngesibhamu ngabe ibhamu esibeka lana e, e, esibekayo thina ngabe sithi isibhamu siholi isiphambano kwakwindawo yokujezisa abantu manje sesilokhu abasiyise esiphambanweni isiphambano sirepresenta ukunqotshwa kahle kahle ngokwabo yes injalo nje lento ngingayibeka kanjalo iwuphawu lokunqotshwa ukuthi ubhawe ngoba phela basinqoba ngenkolo abelungu sabhawa ngaphansi kweyiphambano sabhawa kubona njengoba ke sabhawa kubona ke sisabhawa okusho ukuthi kahle kahle basifake ngaphansi kwe-altari yabo angazi noma bayizwa yini lento engizama ukuyichaza la okusho ukuthi thina sisabhawa ngaphansi kwe-altari ye-Roman Empire esanqotshwa ngayo eyayiqhamuke e-Europe ngoba isiphambano leyanto yayikade iqalela ukunqoba izizwe bebulala abantu njengoba sengiwuchazile umlando ngithe angikukhe phezulu nje ngikusheshe ngiwuthathe ngoba vele awumude phambili ngiyasibona nesikhathi sisathe ukuzivuna Hayi siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu babuduma hayi hayi ngiyacabanga ukuthi icacile mhlambe ya sengingacela nje mamlindo ungedlisele isandla hayi mengithi ngiyabheka hayi angimboni omunye ophakamisile ngiyacabanga ukuthi ngabe ukuthi singadlulela phambili singadlulela phambili baba ngicela ukubuyisela back iy'ntambo kuwe baba babuduma Asiphinde sibonge futhi hayi ke sesidlulela kona ke embuzweni manje wenyama obubhekwe kakhulu abantu hayibo manje iqiniso liyavela ukuthi abantu abansundu Iy'lwane lezi esihlala nazo zazikade siyi-treat-a ngoba umthetho wendalo uthi into nento umdali uyibuka ngendlela efanayo yonke ukuthi isilwane umuntu kodwa phambi kamdali siyafana sonke umthetho wendalo usho njalo. Nangokomlando futhi wangampela abantu abaningi bake bekuveze lokho ekuthenini ngomlando wethu thina sasikade singahlabi. Yebo, kuyiqiniso lokho, sasikade singahlabi. Abantu bebengayidli inyama. Kunesikhathi nje la bantu khona babedla khona ama-veg. Bedla nani bedla izinto ezinjengoma veg kanjena ama fruits into ekanjena so ngokomlando wethu ngokwesidalo sethu inyama sasikade singayidli umlando wenyama kujulile yabona ngithe mangibuzwa lo mbuzo ngajuluka ngamanzi te beloye ngikhalile kumhlonishwa ngithe wangifaka enkingeni umbuzo ojule kanje ngizowuchaza namhlanje yo ewangifaka enkingeni manje kufanele ukuthi siphendule izinto ngeqiniso Ngoba kufanele siveze ukuthi izinto zoneka kanjani. Sayithola kanjani i-ofa yokuhlaba? Kwenzakalani emlandweni size sigcine sihlaba? Ngoba abantu abaningi bayeke bedideka ukuthi abantu abansundu babekade bengahlabi. Kwenza kanjani ukuthi begcine behlaba? Yabo, so iwona mlando ke engizozama ukuchaza. So lo engizochaza manje ujulile kakhulu, kodwa angizukhetha amahlangothi. Angisho ukuthi ku wrong ukuhlaba, mina ngiyahlaba. Angani yabo, angigxeki futhi ukuhlaba, cause if uzoveza lo lo mlando abantu baye bephatheke kabuhlungu kakhulu, bengafuni uvele, ngoba manje kube sengathi shuthi, oh, lo akahlabi, u-against ukuhlaba. No, mina ngiyahlaba, ngiyawenza amasiko futhi nginesizathu. Ngizokuvezela futhi ekugcineni ukuthi why ngiwenza amasiko, kodwa ngiveza umlando wabantu abamnyama weqiniso ukuthi sangena kanjani ekuhlabeni. So kunesikhathi ke la khona abantu abansundu babekade izilwane bephila nazo, babengayibulali ilwane ngoba babeyibuka njengomama nobaba babo, njengoba sesushilo umlando ukuthi abantu bavelaphi ngokweqiniso. So kuhambe kwahamba kwafika lento lena ecishe ifane nelobolo. Ilobolo kahle kahle mase kuthiwa sijule leli lenkomo eziwu12, akulona usiko lwethu, luwumkhuba, kodwa namhlanje seluwusiko lwethu, ngoba uma ngase uyolobola ngey'nkomo mhlambe zishode lezo y'nkomo, ziyakhaleleka ngisho kwelamathongo, hhayi, awuqedanga ukulobola, hhayi, awuqedanga. Kwenziwa yini kuthiwe awuqedanga ukulobola? Ngoba ilobolo laqalwa umlungu, ley'nkomo eziwu-12, kwakuthiwa uShepstone. Kuyaziwa lonto, ayikho umuntu ongakwazi ukuthi lento yelobolo ayilona usiko, iwumkhuba owafika nomlungu, futhi uyena owashela abantu ukuthi abalobolo ngey'nkomo eziwu-12. Abantu bakithi ngokomlando babekade belobolana kanjani? Ngokomlando wangampela ongasavezwa manje, kwakukuvumelana okokuqala lokho, singakayi kulezi iy'nkomo lezi ezinye abayiqala. Kwakukuvumelana. Uma kuwukuthi umthandile intombi, wawukwazi ukuthi uyithole ungenalutho, ukuvumelana kwakube sekuphelele. Bese kuthathwa loyo ntanayo. Uma kuwukuthi unamadumbe, uma kuwukuthi unobhatata, uma kuwukuthi unani, ahambise yona. Nabo futhi bathathe leyo nto bayilethe ngala, sekuphelile njalo. Angani uyabo? So kwakuyinto ekanjalo. Kwahamba kwahamba isikhathi, ngenxa yokuthi abantu bebefuyile. Kwase sekuqala ini? Kwase sekuqala leli lobolo ke leli lokuthi kukhanjiswe inkomo. Futhi nakhona zazincane, zazingadlulile ku-5, mhlambe bazongikhumbuza abakhona abadala, kodwa zazingadlulile ku-5. Angisazi noma zaziwu-4 or 3, kodwa zazingadlulile ku-5. Le up until kufika umlungu. Uyo fike washaya umthetho, wathini? Ilobolo akube yinkomo eziwu12. Lo uShepstone, lo mlungu uyaziwa kakhulu, kuyaziwa nje lokho, into eyenzeka la kaZulu. Yingakho ilobolo lenkomo eziwu12 ulithola kaZulu kuphela. Hamba phela uye kwezinye indawo, uye Lesotho, baba bayamangala lezi zinto ezenziwa kaZulu ziyini. Yabo, hamba uye kwezinye indawo, alikho, ngoba akusilo usiko, umkhuba. So naloku ke kokuhlaba futhi nakhona kwaba yinto ekanjalo, kodwa ke yona ayiqalanga ke ngomlungu, yaqalwa wokhokho nobabamkhulu bethu. Kodwa ukuze ngichaze lokhu, bengifake ngiqale laqala khona abantu bezosheshe beyibone lonto ukuthi leyo kuhlaba yaba kanjani. Umdala akazange azasho ekutheni thina sihlabe, asibe nje honest, azange azakusho ukuthi, kodwa i-choice eyathathwa obabamkhulu bethu ekuthenini bona sebeyaqala bangena kulezi zinto lezi zokuhlaba. Bangena kanjani ke? Or ngichaza ukuthi umdali kungani wayengafuni ukuthi bahlabe. Okokuqala, number 1, ukuhlaba, ukuchitha igazi, kwakade kuhambisana nombuso wobumnyama. Ukuhlaba kwangahambisani nombuso wokukhanya, ukubulala nje isilwane umdali. So umdali wayekade ezama ukusave ekuthenini igazi thina singalichithi, ngoba thina sasikade sisebenzisani? Sisebenzisa kakhulu ama-veg, sisebenzisa kakhulu ama-fruit, yabo, lezi zinto lezi ezinye. Yingakho namazinyo ethu emafishane kanjena. Umdali wesidalele nje thina ekuthenini alokhuze singaba abantu abayihlanganisa nenyama. Bese kuthi umbuso lo wobumnyama, ngoba siwuvezile umlando, sathi sino positive no negative, iwona ke okade ugxile kakhulu ekubulaleni. So thina sasikade sabantu abama-veg, izilwane sasikade siyibona njengenye indalo okungafanele ekutheni ibulawe, ihlatshwe ngokweqiniso. So kwahamba ke isikhathi, okhokho bethu badeceivwa imimoya. Ngalezo ikhathi okhokho bethu babe namandla kakhulu ngale nkathi bengahlabi, besadla ama-veg. Kungani nababe namandla? Yingoba ama-veg ashiswa yilanga, angithi? Ngale nkathi bewadla bayachajeka. Isilwane uyasibulala ngale nkathi usudla isilwane esesifile, uthatha leyo nto uzoyifaka kuwena ngaphakathi. So leyo nto yayingakunika amandla ngokwasemoyeni, ngoba yayingadalwanga umdali, yayehlisa ilento lena amandla abantu abansundu. Ngangokuthi abantu abansundu babeyaliwe kwathiwa bazokwenza ukuthi nokuthi nokuthi ukuhlaba ezinye zezinto ababeyaliwe kwathiwa bangazenzi bangalinge beze bengene ekuhlabeni ngoba umdali wezama ukubavikela ekuthenini eh bangayenzi lento ngoba wayazi kahle ukuthi kuzomanipulate imoya yobumnyama. Yes. Kwahamba ke isikhathi kwafika la khona umuntu omnyama eya kwi dark age. Bayazi abantu ukudingiswa komuntu omnyama enkathi esezonile. Abantu abazi kakhulu imilando bayakwazi lokhu ukuthi kunesikhathi la umuntu omnyama khona abayisigqila. Kuyizinto ekufanele sizibuze zona njengabantu, kungani abantu abansundu baba yigqili zabelungu? Wayekephi owethu uNkulunkulu? Abaze kodwa abantu beyibuze leyo nto. Ingoba khona obabamkhulu bethu then sase sithwala isiqalekiso sabo thina. Then sase siya kwi-slavery. Siye kwi-slavery ke thina sanikezwa intambo and umdali. Angisazi ukuthi imiphi iminyaka asinikeza yona ekusenini ukujeziswa. Sijeziswelwani na? Ukulahla umthetho kamdali, uqala imikhuba, ukuhlaba bese sekuzoba yini noku ukuphatha imithi yonke emibi yonke lento enhle leyo nto yenza sababambi ebusweni kaMdali. Alright, ngoba uMdali uyasithanda wayesenza kanje uMdali, sengilana eqinisweni manje. Wayesethi uMdali, bantu abami, ngoba senze nazona seniyenzile lento engathi ningayenzi. Ngalezo ikhathi ke abantu ilabaqala khona ukuboshwa ngoba thina eAfrika sasabantu abangcwele angithi bobuntu sasingahlabi. Kwaqala kwangena lento yomubi ke sekuchithwa igazi, wakhona ukuthi omubi angene ngoba even namanje kunabantu abahlabayo. Mina mathi ngikhuluma iqiniso, abahlabela amadimoni. Ngike ngakuthinta lokho ngikhuluma ngobungoma, ngathi kunamadimoni akwazi ukumanipulate ukuhlaba. Wena uyitshela ukuthi uyahlaba, uhlabela umuntu wakini kanti uhlabela amadimoni. Angani uyabo? So wayezama ukuvika lezo zinto umdali ekuthenini asave kule moya yobumnyama, uyabo? So thina ke sakwenza lokho, kodwa wayeseyikhipha ioffer wathi bantu abami, ngoba seniyenzile lento yokuhlaba, ngizonakhela usiko mpilo ukuthi nizokwenza kanjani, yini enizokwazi ekuthenini nihlabele nithethe amacala enu lawo eseniwenzile. Ngoba abantu ngalezo zikhathi base sebezonile vele, sebengekho kumdali ngoba basebevele sebeboshiwe, sebelandwe yilowo mubi. So kwafanele ukuthi kusetshenziswe isilwane ukuze kukwazi ukuthi kuthethwe amacala okona kokhokho nobabamkhulu bethu. Lento okuyiyona esaduka ngayo umdali wabuye wayijika wasebenzisa yona ukusikhulula ngayo. Yingakho makusuke kunenhlambuluko abantu bengazwani. Ukungazwani kuqhamuka ngombuso wobumnyama kwisathanism. Umdali uqhamukisa ukuzwana. Uma abantu bakini beshone bengazwani, sebeboshiwe ngale kwethuna. Angani yabo ukuthi kuqala into ekanjani? Kuqala izinto ezikanjalo abantu baqala bona. Uma behamba ngale kwethuna kwase bebosha. Sekufanele kwenziweni? Wathi umdali kulungile. Thathani yona imbuzi le enona ngayo bese nithetha amacala. Nakhona futhi wabanikeza umgomo wathi okay, njengoba manje sengininikeza le offer yokuthethana amacala ngezimbuzi, ningabe nisaqala phansi ke futhi nenze izinto ezimbi ngezimbuzi, nina nizothetha amacala. Sakhelwa thina usiko mpilo lwethu, siyake silivezeke njalo. Umfethu uyakakhulume ekhulume ngosiko mpilo lethu, akhulume ngabaprofethi ngathi ukuthi thina njengoba singabangoni noma ufunda ke lapha ke kuvele kakhulu, liyavela igazi, kuthiwa wathatha wafafaza ngegazi, zonke lezo zinto. So sasinikezwa izinto ukuthetha amacala. So umdali wasinikeza loyo offer ekuthenini asiyenzeni izinto sithethe amacala ethu. Angani yabo? So mina ngeke ngize ngiqamba amanga ngithi umuntu ngoba nakho okhokho bethu bona banga baphula izwi likamdali then base bejeziswa ngezono zabo, bese ngithi mina angizukwazi ukuthi ngihlabe manje ngoba ukuhlaba umdali wayengakufuni. Nginamacala mina amaningi kabi, kunabantu abamba bengazwani, kunabantu ababenza amacala amaningi. Uma kukuthi ngisho njalo manje, ngizowathetha ngani amacala lawo macala na? Ngizokwenza njani? Ngizosebenzisa yona imbuzi ukuze ngithethe amacala. So uma kuwukuthi wena uthi awungeni kuleyo nto ngoba nakho ekuthenini abantu babengahlabi, abantu baye besho njalo, hayi umdala akasho, uNkulunkulu wathi asihlabe, hayi kwaba ukuthanda kokhokho bethu, okusho ukuthi kuyicala ukuhlaba. Abelungu abasifuni. Uma ngabe ukuhlaba kwakuyicala, abelungu babezokwenza udede wezothi abantu abamhlabani, bekusho abelungu hlabani, besinikeza izimbuzi futhi mahhala sihlabe, befuna siqalekise. Yingakho abelungu izinkolo zabo zazingafuni ukuhlaba, babazi kahle ukuthi into esisele esasisele nayo ngalezo zikhathi kwakukuthetha amacala, ukukhulula okhokho bethu kwakade kuwukuhlaba. Njengoba sengishilo ukuthi uma kunenhlambuluko nana nizwani ukuze niqaqeke kwelakamoya kufanele nenze njani? Kufanele nenze inhlambuluko nisebenzise igazi nichithe igazi. Bese nithetha inhlambuluko eh senizoqala ke nibone nizwana. Yabo ngale nkathi uthetha amacala uyayikhulula ngokwakamoya. So abelungu bebengakufuni lokho. Bebefuna ukuthi abantu abamnyama bacindezeleke. Ngoba even kuyimanje unengane eyachitheka. Eh uma unengane eyachitheka njengamanje uthi wena awuyisebenzisi imbuzi ukuqamba igama njengoba ingane iyaqanjwa okusho ukuthi wena eh uzohlala nokuhlupheka phela. Ngoba abanye abantu beke besho njalo hayi uthole ukuthi umuntu uya ingane iyachitheka ke inenki yenza inkinga eziningi. Kwenye inkathi ingane iyachitheka umuntu akazwani nabantu Ama relationship iyawavala, omunye uthole ukuthi abantwana akabatholi kanti bavalwa ile ngane le yachitheka. Umtshene umuntu hayibo wena unenga omunye uyazi ukuthi ngachithelwa ingane wena uvalwe ingane eyachitheka hamba uyohlaba imbuzi wenza ababelethisi ukuthethe icala lakini athi hayi mina ngeke ngize ngihlabe ngoba umdali wathi asingahlabi ukwakuyisona ukuhlaba no akusile iqiniso sisi wakini uzohlala uhlupheka uzushone Ziningi izinto abantu ezibabambile kufanele ngabe bayithathela imbuzi nje benza into abaqashuki base bebambelele ekutheni hayi akuhlaba abelungu abafike nalowo agenda ngoba bebazi ekuthenini ukuhlaba kuyinto ebalekile kwelakamoya yingakho amabandla afana neziyoni amaNazaretha amandla omoya amabandla bebengawafuni kungani bewafuni bengawafuni Angani bayazi nje uma ufika lapha eyoni bazofike barawonde bese beyathola ukuthi wena wachithekelwa isizwe ufaka wenza ababelethisi eh bese usuyakwazi ekutheni uthathe uyokwenza leyo nto leyo then bese uya uyaqaqeka ngokwakamoya angani uyabo umunye inkinga wena kini kuneyinhlambuluko fanele senze inhlambuluko uthatha imbuzi uyokwenza inhlambuluko bese uyaqaqeka ngokwakamoya So abelungu bebenzelwe ukuthi ke mabengayifuni lamabandla bayawazi vele ukuthi aqaqa abantu ngokwakamoya. AmaNazaretha la uhamba uyonikelela abantu kwenziwa impuzi kuyahlatshwa uyabo uqaqa abantu ngokwakamoya bona abayifuni leyo nto bebefuna sibe igqila kuthi lamacala enziwa okhokho bethu nobabamkhulu bethu eh bese kube ukuthi sihleli leso sinyama ingunaphakade asisawalungisi kanti sayithola iofa kumdala ukuthi asisebenzise imbuzi sithethe amacala okhokho nobabamkhulu bethu. Yingakho uma uzohlaba imbuzi eh iyakibusiswe kuqala. Cishe abantu abamaNazaretha abakwazi lokho. Imbuzi awuvele usuke uyihlabe. Uma ucabanga usuke isuke ibusiswelani? Usuke uthatha isibusiso usho ukuthi njengoba ngihlaba le mbuzi ayinalo icala kodwa ngizokwenza ukuthi nokuthi uyalisha icala ozolithetha imbuzi ungakayihlabi bese sewuyayichela. Angani yabo uyayibusisa. Abantu abaningi kabakwenzi lokho. Umuntu uvele ahlabe imbuzi kanti manje imbuzi iqala ibusiswa ngoba vele sasikade senza amacala okhokho bethu sanikezwa i-offer umdali. Uma usuzoyihlaba-ke akufanele uvele uyibambe imbuzi uyihlabe, uqale kuqala uguqe kubusiswe amanzi kuthandazwe kucele kumdali. Kubikelwe yena ukuthi nayi le mbuzi sizokwenza ukuthi sizothetha icala ngayo bese iyathatha iyachelwa. Yabo usubreaker leya cause leyana yokhokho nobabamkhulu bethu. Cha abantu bayizwa lento engishoyo. So lesa siqalekiso siyanqanyulwa. Yabo uma uzokwenza into uqala qala ngokuhlambulula usho ukuthi uzokwenzani ngale mbuzi. Uyabo. So njengamanje ke kodwa indlela abantu asebenza ngayo akuyona sekunakele kakhulu. Fake ngikusho lokho. Ngoba abantu babuye benza nje. Eh abasayisebenzisi manje imbuzi ngoku ngokulokhuza ngokuthetha amacala. Sekukhona abagangayo ngeimbuzi. Lowo muntu osuke eganga ngeimbuzi icala lakhe lelo. Eh bakhona abantu abathwalayo, abanye baphambanisela abantu umndeni, abanye benza izinto ezinge akubona umdali athi asikwenze lo. Umdali wasinikeza ioffer yokuthi okhokho bethu bazona. Ngakho asisebenzise sona lesi silwane ukuthetha amacala abo. Hhayi uqale phansi wena ugange. Yicala elingenantethe lelo-ke la lelo. Uma kuwukuthi nje wena usebenzisa iy'mbuzi ngokuganga uyathwala ngey'mbuzi yicala iyona nto eyicala-ke leyo. Kodwa ukulungisa amacala okhokho bakho nobabamkhulu bakho akusiyo akusilona ilento lena icala lokho. But-ke abelungu bebefuna ukusibopha ngokwakamoya. Eh injalo-ke le ndaba lena yokuhlaba bengifuna ukuyichaza nakhona nginabe ngiqale emumva ukuthi yahamba kanjani ngoba abelungu umlando bawuphambanisile basinika owabo bangasinika umlando weqiniso baveza yokuthi hayi umdali wengafuni ukuhlaba saba yiphutha yebo abantu babengahlabi babengayibulali ilwane ngoba sasiyibuka njenge nto eyi-one siphila nazo kodwa kwenzeka abantu bona then kwasefele eqaleke ekuthenini manje bekwazi ukunikezwa-ke i-offer yokuthi bekwazi ukuthi bethethe-ke amacala ngesilwane so isilwane thina sisebenzisa ukuthetha amacala hhayi ukuganga uma sewukuthi usewuyaganga ngaso usuke sewuyiqalekisa wena. Ngiyasibona isandla lana sikhona esiphakamayo. Ngizocela ukuthi ngisithathe ngicabanga ukuthi khona afuna ukubuza. Okay. Yeah, yes, isikhona isandla esiphakamile. BabNtombela, ngiyacabanga ukuthi uma Mlindiwe isandla esidala. BabNtombela, the floor is yours baba, ngibona isandla sakho. Ngiyabonga, ngiyabonga mntakababa, ngibonge sihlalo wethu womhlangano. Ngibonge nobaba laphana uMthombeni. Engawuthi asechazile nami sekungibulele indawo enkulu ngoba uma eyisho lento uyayizwa ukuthi isuke emzini weqiniso ngoba omunye umlando lapho uyawuthola ukuthi mdlamane uNkulunkulu ethuma uMose eyokhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe ezweni lobugqili wathi mayeletha inhlupheko uJehova Wasethi umuntu nomuntu akahlabe iwundlu ethathe igazi elisende emnyango ongenalo iwundlu bemboleke. Wathi ngizoletha ukufa kuzothi uma kufika lapha kule mizi okunegazi khona kweqe ukufa kuze kubulale laba baseGibhithe. Uyabona ukuthi uNkulunkulu walenza igazi laba umlamuli phambilini kwakuthi kube yindawo yobumnyama kodwa wakuguqula uNkulunkulu ngoba phela okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Uma futhi uthola kahle lapha mntamkhulu khona omunye umlando nami angawuthola lapha kuthiwa le nto yokuthanda inyama yenzeka futhi mdlamane kubhubha umhlaba kuthiwa uNowa wangena ney'lwane emkhunjini ngathu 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 ngokuthi imvula yana iminyaka yana isikhathi eside iy'lwane zizalana kwaze kwaphela ukudla uNowa ayengene nakho kuphi emkhumbini njengoba kade echaza nje iy'limo ayekulimile wangena emkhunjini uthe uma sekuphela uNkulunkulu wabotha uNowa nomndeni wakhe bazobulawa indlala waselifaka-ke futhi uthando lwenyama ukuthi akwazi ukuthi ahlabe phela kulezi lwane ukuze akwazi ukuphila kuze sifike isikhathi sokuthi amanzi aphele bese eqhubeka eyolima okunye uma uthola futhi kulona ibhayibheli leli uma sekuthiwa u-Adam no-Eva babesebonile sebekhishwe ensimini yase-Edeni angithi kunalamanga ukuthi wabaqasha baqashela uNkulunkulu kodwa ekubeni kunegama elithi uNkulunkulu akaqasheleki bese kuthi uNkulunkulu waze wambuza ukuthi Adamu kuphi ngoba kwafela uNkulunkulu ethi Adamu ucashele noba ngiyakubona and then kodwa futhi lapho kuthiwa babona ukuthi bahamba nqunu babhinqa amahlamvu wababona uNkulunkulu sebenqunu lithi iBhayibheli wabenzela ingubo ngeyikhumba ikhumba kusho kwashatshwe zona iy'lwane lezi engizama nami ukufakaza lokho kusho ubaba uDuma lapho ukuthi eh kuyikho impela ukuthi uNkulunkulu wathatha okusiqalekiso wakwenza kwaba ngcwele kodwa futhi njengoba esho ukuthi kuyisono ukubulala isilwane sikaNkulunkulu ngaphandle kwesizathu ungasibikanga futhi isizathu uyabona nje uma uvele nje uvele ubulala imbuzi laphayana nje noma athi uyibulale ukuthi kudle iy'ngane ekhaya fanele ukubike lokho ukuthi izoba ukudla kani kwey'ngane kodwa uma uvele uyibulala nje laphaya umphefumulo uyakhala ukuthi ngibulaweleni negazi liyakhala ukuthi ngichithelweni mina ngoba yilapho amadimoni azodlala khona indima yawo amadimoni ingakho isikhathi esiningi nje kuthiwa uma uhlaba isilwane ungasidli kanye negazi laso igazi kuthiwa liwumphefumulo womzimba wona mnikelo lowo ofanele ungene emhlabathini ugqibe ngomhlabathi uma uyikholwa awudli ububenda ubudli ngoba lokhu ukuthi uNkulunkulu kuyicala ukudla isilwane kanye negazi laso yilokho nje bekuthiwa ngu-ete ngiyabonga. Oh, hayi sabonga kakhulu, sabonga kakhulu, sabonga kakhulu Mr Ntombela. Hayi uma noyicacisa nale yokudla inyama ngoba bengithi nami ngisazongena kuyona le yokudla inyama ukuthi hayi cha uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ayiphendule into ijike ibe yinhle ngoba njengoba besevezile nobabudumo ukuthi kahle kahle kwakukuthetha amacala nalena ukuthi uma usuveza indaba kaNoah iyacaca bha ukuthi oh kwahamba kwahamba sagcina sesidla inyama as well no hayi sabonga kakhulu bamntombela ngicela ukucheck endlini mhlawumbe before ngibuyisele intambo kubabudumo ukhona omunye mhlawumbe nombuzo noma une-comment noma ufisa ukuphawula ngendaba yenyama noma nje ngokukhulunyiwe Okay. Hayi ke sabonga kakhulu. No, hayi baba kubuka engathi kuse right Mr Tuma. Ngicela ukubuyisela kuwe baba intambo engathi kusa right endlini. Ah ngiyabonga kakhulu ukugcwalisa nje nokucacisa. Hayi kunjalo impela. Kunjengoba usuyibekile hayi ubaba uyibeke nje clean. Ya yaba yinhle. Abantu ke iphutha abalenzayo bake besebenzise kakhulu ne like Uthole ukuthi abantu bazokwenza umsebenzi ngenkukhu. Ngiyafisa ukuthi ngidlule futhi kulokhu. Inkukhu ayiwenzi umsebenzi ibhula umlilo. So abantu abaningi abakuqondi lokho. Bayeke umuntu uthole ukuthi uzohlaba inkukhu athi hhayi bese ngenza umsebenzi. Ayiwenzi umsebenzi inkukhu ngoba ayinaso isiphandla kodwa usuke ubhula umlilo. Uma kunento ekhalelekayo lapha usuyibona ukuthi no angikafiki kulokhuya okufanele ngifike kona anginawo amandla uyakuthatha yona-ke inkukhu uyoshweleza cha ngiyabona ukuthi kufanele ngipheni amandla-ke ukuze ngizokwazi ukuthi ngithole ukuthi nokuthi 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 inkukhu iyashweleza not because ukuthi inkukhu yenza umsebenzi so yiloko ebengifuna ukudlulisa cause abanye abantu ke futhi ekunakeleke njengamanje yabo njengamanje kunakele kakhulu ingakho ngisho ukuthi ke okuningi manje vele okuningi nje vele akusekona njengamanje okuningi bengifuna ukudlula nakona futhi lokho no inkukhu ibhula umlilo ayiwenzi inhlobo umsebenzi kodwa uyakubhule lo mlilo ngoba usuke ucela kuphela ukuthi no bekuphe amandla ngeke uze uthi ngoba nakade wenza inkukhu bese uthi hayi bengenza umsebenzi no kusafanele uthole lokhu okuyimbuzi yabo okuyisona eyanikwa thina thina sanikezwa imbuzi ngeke ngize ngiphawule ke mhlamba abanye kodwa imbuzi esebenza kakhulu la kuthina so imbuzi iyo ngoba ngisho inkomo futhi eh ngifuna ukungenela ke manje eh, entweni ejulile kuloko kade ukubuza mhlonishwa ukuthi eh ubusuthukile ukuthi ukudla inyama kona kunjani le nyama esidla iyi risk fake ngikuveze lokho akufanele ngabe siyayidla ngokomthetho le esihlatshelwa iyona sithenge itolo ngokomthetho iyona inyama ke le ihamba namadimoni kakhulu ke le abantu bakithi abathi le yomsamo inamadimoni no yabona le abahlabela yona iyona ihamba namadimoni kakhulu umuntu akakwazi ukukuhlabela into ubuzoyidla ukuhlaba kuyi-ritual So manje thina sihlatshelwa abelungu emaplazini inkomo. Siyayazi yini imikhuba nemikhosi abayenza phezu kwaleya nyama. Uyayazi yini indlela abayibulala ngayo? Uyazazi yini imiso zabo? Ngoba khumbula ukuthi thina le Afrika asinawo umkhosi eh noma ukuhlaba esiwenza ngenkomo. Inkomo isuke igcwalisa inyama. Angani uyabo? Bona bangathini abantu bake ngase ngibatshene ukuthi abelungu bona yibo abanemikhosi abasebenzisa ilento lena inkomo. Ngisho ungahamba manje uye ko ko Israel base bane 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 banosiko mpilo lwabo abalenzayo kuhlatshwa inkomo ezingaka ezimbili wonke banama ritual abo so bona umbuso wabelungu bayisebenzisa inkomo ngokwama rituals asemsamo ba nathi futhi masifika ngala lezi inkomo eziqhamuka ngakubona eh sisebenzisa sidla zona kodwa manje zihlatshwa yibo niyawazi yini ama rituals abawenzayo kuphezulu kwale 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 nyama yenkomo njengoba sesidla so inyama eyingozi kakhulu iyona impela lesiyithenga empeleni kahle kahle inyama Eh kungcono uma uzoyidla mawuyihlabela wena masire sikhuluma iqiniso ngoba inyama ikwenza ekuthenini eh ngaleli gama engingalithandi kuthiwa uvibrator lo awubi namandla ngokwasemoyeni iyakuthuna ingakho abantu abaningi benovalo thola abantu bantu bahlezi benova ilezi inyama lezi ezenziwa ama rituals lapha indlela e, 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 ehlatshwa ngawo kanti thina sinezindlela zethu nokwethu Bona banendlela yabo so asiphephile kakhulu lezi nyama lezi. Kahle kahle lezi nyama esidlayo ngokomthetho ila ekufanele sinciphise khona so ngiyakuphikisa mhlonishwa mawuthi ayinankinga inyama. No akufanele sidle inyama. Ngaphandle mawukuthi wena ubuyihlabela wena imbuzi ke eh, uwenza umsebenzi leyo nyama ihlambulukile ngaleso sikhathi. Kodwa inyama kufanele ngabe asiyidli sizwe sakithi. Ayikho emthethweni inyama ngokomthetho. Ukuthi sidle nje sidle njengoba siyithanda thina sidla inya ayihlambulukile lezi nyama esiyidlayo ziyasibulala ngokwakamoya amandla ethu ziyawalokhuza ziyawanciphisa yabo yiloko futhi ebengifuna ukuthi ngikwazi ekuthenini ngikuveze kuhlale nakhona kube eh, sobala ngicabanga ukuthi sesicacisile leyokuhlaba Ayi hayi siyabonga kakhulu babuduma hayi icace bha ayi icace bha kona uma usuveza nayo le esithengayo angisayiphathi-ke naleyo bathini bathi raw i-raw meat laba sebeyidla ihlaza inegazana ngoba phela ngangithi phela kwabonakala abelungu bethanda inyama enegazana kwabe sekungena esitayeleni but hayi icacile nje icacile indaba yenyama iyezwakala iyezwakala babuduma um ya siyabonga kakhulu um njengamanje sisalele u-15 minutes um angazi mhlawumbe uma ngithi ngiyabheka khona iphuzu elilandelayo noma mhlawumbe khona ubusafisa uku-eda before dlulele olunye iphuzu. Engaku-eda nje ukuthi sibuza umbuzo owodwa ukuthi njengoba sidla inkomo yini bengayifuni imbuzi, yini bengayidayisi imbuzi emabhusha abo, yini bengayifuni imbuzi? Why umdali sithole lokhu thina okwethu sisebenzise kona bese beyakucindezela lokho okusetshenziswa yibona bese besinika kona. Ngiyakuvusa-ke, ngisike elijikayo lapho ukuthi hambe uyicabangisisa kahle, yabo, angifuni ukunaba ngayo. Yiloko kuphela ebengifuna ukukuveza mina. Sesingenza iy'nhlelo nje zokugoqa. Okay. Hayi, sabonga kakhulu, sabonga kakhulu, sabonga kakhulu babuduma. Hayi kona ayazisho, uyazisho. Yeah, hayi ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngicela ukucheck endlini one more time. Bakhona mhlawumbe bafisa uku-adda, ukukhomenta kule maphuzu asekhaviwe namhlanje. Cause mengithi ngiyabheka la, okay, yebo ma, yes, yes ma, khona okhulumayo. Okay. Kunjani baba? Hayi, saphila, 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 saphila ma. Siyaphila. Bengicela ukubuza la ngoba bakhuluma ngenyama lesiyithengayo ne. Bengicela ukwazi ukuthi i-fish yona le esiyithengayo efraywayo yona inobungozi obungakanani na? Ngoba nayo idayiswa yilabelungu. Amen. Okay. Okay, sabonga kakhulu ma. Ngibona nesinye isandla, ngcono siphendule kanye kanye imibuzo. Ngibona nesinye isandla. Yes baba Ntombela, ngibona ngase isandla esisha. The floor is yours baba. Cha mntaba, bengingabuzi. Oh. Ngiyafuna nje ukugcwalisa nje futhi kodwa ke phendula umbuzo kuqala. Okay, no problem. Yes Mr Duma, nangu mayibuza ngo ufish ukuthi ngizwe kahle ukuthi lo osuthengayo wona njengoba inyama esithengayo singawazi ama rituals abo nani nani, le ya fish yona ingabe lobungozi yini? Sesingawona ulusi idobela wona thina. Siyabonga. Hayi, ufishi awunako ubungozi. Ngoba ufishi uqhamuka olwandle, hayi iwona ophephile, iwona obusaphephile ufishi, but lokho okunye akuphephile. Kodwa ufishi hayi awunabo ubungozi ufishi. Iwona impela ufishi engaluleka abantu ekutheni bangagxila ekudleni ufishi kunenyama. Inyama kufanele sidle, iyasilimaza ngempela kuya kamoya. Futhi inyama uma uyidla kakhulu iyayivala i-third eye, ihlola kamoya iyayivala inyama. So inyama kahle kahle iyinkinga. Ngcono mhlambe uma uyidla ngaleso sikhathi kade wenza lonto oyenzayo, hhayi ukuthi usuyogxila enyameni ukuze uyibone ukuthi iyinkinga kangakanani. Kunabantu abagulayo beguliswe inyama. Lokudla okwakhela ngisho ithuna usenani, agula umuntu ngampela serious uguliswa inyama. So into ekufanele siyibheke zonke lezo, kodwa ufish hayi iwona impela ke safety. Hayi, sabonga kakhulu, sabonga kakhulu baba, sabonga kakhulu. Icace ba, icace ba. Yes, yes Mr Ntombela, ubuthe ubufisa ukukhomenta baba. Sesisalele 12 minutes. Nomntamkhulu, bengithi uyabona uma ujula kulento yenyama ubobheka inyama, yazi mntamkhulu, uma uyidlile uyaphela u-3 days sesiswini ingagayekile, ngoba uNkulunkulu akawudalanga umshini ogaya inyama esiswini somuntu. Kodwa ukudla konke okudlayo ukudla namhlanje, kusasa segayekile, noma ungaphalaza ekuphuma. Ingakho isikhathi esiningi sithola ukuthi labantu abazinyanga, abantu bakhipha amadliso, babe neplan lokuthi mdlamane ezokhipha idliso ebese ozolala lapha ekhaya. Uyothi uma ufaka ekhaya uhla mhlawumbe ngo-10 ebusuku, uphekelwe ukudla okunenyama, kuthiwe dlala le nyama, ubuyazi ukuthi ekuseni uma usuvuka phakathi kuzophuma le nyama bese kuthiwa yidliso. Uyabona ukuthi nabagangayo babekwazi ukusebenzisa i-chance ngendaba yenyama. Bese ubuka lokho wemntamkhulu, okwenza ukuthi thina singakhonekthani nabakithi abangasekho, njengoba kade usho lapho ukuthi u-3 days umuntu uyavuka abuye ezosho ukuthi ngihambe kahle noma ngihambe kabi. Kodwa namhlanje abasabuye abantu bezosho leyo nto, yingoba abantu bayangcwatshwa batshalwa. Ihlukile lento, khona ukungcwaba, khona ukutshala. Uma umuntu umngcwaba mfake lona ibhokisi, akukho sukukhunjulwa-ke labo bantu labo. Example nje mntamkhulu, umuntu uma uNkulunkulu embuyisa ngokomoya, umusa elibeni azothwebula ini umzimba ahambe wona, kuze noma eseyiveze enganeni ahamba lapha emhlabeni ingakabibikho, ayiveze lowo mzimba ahamba eyiwo. Uma ngabe eyichitho Ngoba lokamoya umzimba awulona ichide, kodwa uma ahambe nesibazi noma ichide ayiveze enganeni engamazi eyileso simo ahambe kusona, ukuze uma ikhuluma ingathi mphuphe umuntu okanje bebothi usibanibani lowo. Kodwa-ke uma ngabe umfake ebhokisini akasakwazi ukuthwebula lesa sithombe somzimba ahambe yiwo, uzoqhamuke lowo yamzimba angeke asaqhamuka, ngoba uzobe loya mzimba okamoya ongenasibazi, ongenalo iso elilodwa, opheleleyo. Noma ingathi iyambeka, kuthiwa akaziwe emndeni lowo muntu lowo. Kanjani na? Akwenze nje, akuthatha ingane uyifake ku-wardrobe, uyawukhiya, bese uphuma emnyango, phandle umnyango ukhiye, bese uma phandle usayimemeza wesibanibani, awumlethe lamazwi, ubothi uyosabela ngeke izikuzwe nawe, ngeke uze uyizwe futhi, ngeke iziphume izokulethela amanzi. Ingakho-ke singasakhonekthana nabantu bakithi, ngoba sifike sibafake ebhokisini bengakwazi ukuphenduka ini umhlabathi emhlabathini, umoya ungakwazi kahle kahle. Umuntu uma ethiwa uyabhodloka, yilapho kuthiwa usozokwazi khona-ke manje ukuyibonakalisa ekhaya. Engizama ukusho nami ukuthi lokhu enikusho ngaza kwethu salinyazwa, ngoba kunesinye isisho engeke ngisisho bafethu, andisazi uma siyiqiniso uma siyini, ukuthi njengoba nje singawapha e-Afrika, uma singcwatshwa, uyabona amabhokisi esingcwatshwa ngakuthi awukwazi ukuhlalisa ibhokisi lomlungu nelomuntu omnyama. Uma umhlaba usubhubha, wonke umuntu ufanele uyobhubhela ezweni lakhe. Abayogibela iy'kebhe bewela ulwandle, lamabhokisi lana ayowela ulwandle eyepheshwa, kufanele beyobhujiswa lapho ezweni labo. Thina sisalela uma kuthiwa kuyovuka abafileyo, abafileyo nabo bayovuswa kuphi? Ezweni labo. Uma-ke sekuwelwa-ke ibhokisi, uNkulunkulu wenza ngendlela yakhe, esewela ulwandle kuze loba abantu beyophenywa kuphi? Endaweni yabo, bebhubhe lapho, behlulelwe lapho. Nalaba bantu abanye amalowela ulwandle uyovula ngaphesheya, sekuwumuntu omnyama, ugqilazeke kabili ezweni lakho, uphinde uyogqilaza kwelinye izwe. Uyobhubhela kuphi wena uma ngabe uzothatha into yabelungu ungene khona? Ngoba yindlela abayohamba ngayo uma sebebuyela phesheya, njengoba likwadi kusho mntakhulu ukuthi abantu babelondolozwa, babeka amasotsha, bafanele belethwe iy'dumbu zabo yihlonipheke. Nawe-ke uyobha kanjani abaphi abayowela ngey'kebhe? Nawe isikebhe sokuwela ulwandle uyovukela emhlabathini okuwona. La mabhokisi awo awasenamahluko-ke, awuboni ukuthi ibhokisi lowela nawe uye phesheya usekubhubha umhlaba. Yilokho nje betha ngu-ed omncane kanzakwethu. Eyi, siyabonga, siyabonga, siyabonga kakhulu Mr Ntombela. Eyi, hayi, siyabonga ukuyihlahlela. Mhlawumbe nje ngilandele nje ngombuzo, Mr Ntombela. Le mengibuka ibhokisi likuforce ukuthi usungcwatshwa, ngoba phela umuntu uyatshalwa but thina sesiyangcwaba, sikuforce ukuthi ungcwatshwe kwi-position eyodwa, which is i-position ubheke phezulu. Lokho lakho akubi nomthelela lokho, ngoba phela kahle kahle umuntu ubeba negumbi, angithi? Noma ngokwethu thina sintu kuhamba kanjani lokho ukuthi umuntu aforce ukuthi abe kwi-position ebheke phezulu? Akubi yini nomthelela ukuthi acindezeleke nakho mhlampe ngokungcwatshwa lokho sikwenzayo? Njengoba usho nje mlamkhulu, kwakunomehluko ukungcwatshwa komnumzane nomuntu wesifazane. Umnumzane wayengalaliswa ebheke phezulu, umuntu ofanele alaliswe ebheke phezulu umuntu wesifazane. Umnumzane wayeqoshaniswa, njengoba nje waqala nje uduba futhi wayeqoshaniswa, anzwele ikhosova, aqoshame umnumzane, ngoba kuthiwa akabheke beyisikhali sokuvikela ikhaya. Manje-ke bonke abantu balala bebheke phezulu, nowendoda ebheke phezulu. Manje uma usubona-ke mntamkhulu, sekwanda laba bantu laba bazitabane, bese bamadoda befuna ukulala bebheke phezulu, uyabona ukuthi imimoya siyiphendula thina senze okwayo, ngoba iningi into edala abantu bebe khona bebe zitabane, bebe zinkonkoni. Iningi imimoya le yabantu abangahlambulukile, abantu uthole ukuthi izingane zaphuphuma eziswini azanganakwa, abantu uthole izingane ezakhishwayo zibuye manje zifuna ukuphila kubantu abaphila ngoba zake ziwubona umhlaba, bese kudaleka yonke-ke le nkinga lamaphara ney'tabane yonke into. Kunomthelela mntakababa ukuthi wonke umuntu usele sebheke phezulu manje. Kodwa ngalokho uma ngabe sihambisa ngokwenkolo, uNkulunkulu ukwenza okusiqalekisa kwenza akuphendule kube yini? Isibusiso kakho nje. Kuthiwa woza nazo zonke zibomvu izono, zohlanjwa zibe mhlophe. Kusiqalekiso futhi lokho, akubi kahle ukuphendula nje short. Ayi, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu baba ukuyicacisa. Siyabonga kakhulu. Ya, angazi mhlawumbe babuduma kukhona ofisa ukukuphawula before ngifunde imibuzo esasisalele, mhlawumbe egcina ibuziwe, bese kuba ukuthi sesiyaligoqa uhlelo. Mhlawumbe angazi kukhona ukuphefumula onakho, Mr Duma. Hayi, ngabe ngikhuluma iphutha, kwase sikhulumile kwagcwaliswa. Hayi, sewukuthi nje ungikhumbuze, sibonge nokugcwalisa ubaba. Sengase sungafunda nje ungikhumbuze bese sesiyagoqa. Okay, no problem. Hayi, siyabonga baba. Ya, kusho ukuthi njengamanje umbuzo esizobuya sesibuya ngawo number 3 ukuthi izintaba zaqala kanjani. Number 4, amagumbi amane omhlaba neminye imihlaba ekhona futhi njengo ice walls nobani, ngoba phela khona neminye imihlaba ekhona. Amagumbi amane omhlaba number 4, and then number 5, emkhathini kuphilwa kanjani and nelanga laqala kanjani. And then number 6, kunombuzo wavela last week, umama ebuza ngocansi ukuthi ngabe luyisono yini njengoba sekwenziwa lona ukuthi kube khona umuntu, kanti kule ndlela eyavela ukuthi ayibe khona ukuthi umuntu agcine khona emhlabeni. Wabuza umbuzo kanjalo umama ukuthi yayikhona indlela yokwakheka komuntu other than le ekuyiyona esiyenziwa njengamanje, ngabe kuyaphambana yini, ngabe kuyisono yini? Uwona umbuzo wokugcina loyo, which was umbuzo wo-6. Ya, bekuthi nje ngicela ukuconfirm imibuzo. Ya, other than that, nami ngicela ukuthatha leli thuba leli, mhlawumbe sengabe ukuvalelisa nje kwi-guest yethu, bese ngiyayivala indlu, ngivale i-meeting, because vele isikhathi sesikhomba kona, vele salele imizuzu ewu-4 kuphela nje. Mr Duma, mhlawumbe okugcina amazwi athi nje baba. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe khona kanye nani kule meeting. Ngiyacela ukuthi siphinde siqhubeke futhi siqedele neminye imibuzo. Cha, ngiyabonga kakhulu, engathi umdala angalala nathi asivikele. Siphinde sihlangane futhi nangokuzayo siphilile siphephile. Ngiyabonga. Hayi, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu Mr Duma. Hayi, hayi, siyabonga kakhulu. Hayi, eish, hayi, sikutholile ukuphila boy, sifundile bo namhla, yabona ifuna nayo le inamba. Eish, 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 umuntu waphambaniselwa kakhulu, kuningi nje kwaphambaniswa, kuningi, kuningi, but siyabonga ukuthi sivuleleke kanjena nolwazi luvele ngendlela elivela ngayo. Sibonge nesineke sakho Mr Duma, sibonge nje nokuyinikela kwakho. Eyi, kukhulu kakhulu okwenzayo baba, siyabonga kakhulu. Siphinde sibonge nakuthina sonke esilapha endlini ngenhloso yokuhlanganyela, ngenhloso yokuthi sifuna ukukhula, ngoba phela lolu lwazi njengoba silithola futhi kumele ukuthi silidlulisele naphambili nasey'nganeni zethu nasemndenini yethu, because luwukuphila kwethu, saphambanisela ukuphila kwethu ngokuthi sinike ulwazi ongesilona. So siyabonga kakhulu. Siyacela ukuthi niphile nje nonke, uNkulunkulu abe nani emakhaya, nihlale niphilile nje nonke nje. Siyabonga kakhulu, inkosi inibusise. Hayi, siyabonga. Hayi, siyabonga. Yebo, yebo. Ngiyabingelela, ngiyabonga ukulalela. Ngiyacela ukuthi ungilaykhele uma uqala kuleli page, usubscribe, uthole nokunye okuzayo, kodwa ngiyacela ukuthi abantu bengilaykhele. Noma kuwukuthi-ke le video awuyithandanga, cela usale usuwenzela uyilaykhele. Abantu yeka ividiyo, uthole ukuthi izoba nama-viewers amaningi, uthole ukuthi abantu abalaykhile mhlambe bawu-50 kuphela, kodwa ibukwa abantu abaningi. Ngiyacela ukuthi abantu bengilaykhele ukuze umsebenzi uzoqhubeka nje, siqhubeke sicathulisane nalana ku-YouTube, bengibone ukuthi nami ngi-serious, bangithathe serious. Manje ividiyo ibukwa abantu abaningi kodwa ino-like abawu-50. Ngiyacela ukuthi abantu bengilaykhele, bengangincishi u-like. Hhayi, bayangincisha abantu u-like, abuka impela, ngiyabonga, kodwa hhayi u-like, hhayi bayangincisha. Ngiyacela ukuthi abantu bengilaykhele, bengangincishi u-like bo. Abafisa ukungijoyina amaklasi, inamba yokubhukha ilena ephayizayo laphayana phezulu, ube nathi ubuze. Iklasi liyake liqale ngo-7 to 9, so uyake nje u-WhatsApp le namba bese sewuyabhukha iklasi. Njengoba sengishilo, liqala ngo-7 to 9 ntambama, ukubhukha kuye kube u-R35, then bese sewuhlala nathi-ke sikhulume sicathulisane. Ngiyabonga.